umthandazo wesabatha yimini yesabatha mayibethe kwabangcwele isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha isihlabelelo senkumbuzo ezulwana senkumbuzo ekuzila inkumbuzo kaNkulunkulu ngini uJehova Nazaretha sesifikile ke kulomzi wemanga badaba kaNkulunkulu umzi wemanga lo ongakazi bekhona emhlabeni futhi nakuliphi izwe ukazi bekhona lo mzi lo esibona namhlanje umuzi wemanga ofike nonyazi lwezulu lawulethe emhlabeni lawehlisa awukazi bekhona noma indawo la kukhona khona umuzi okuthiwa owekhaya lemphefumulo la kukhona khona imphefumulo noma umuntu lo mzi akona uMaNazaretha noma umuphi umuntu okhona phakathi komthunzi welanga amen ngakho-ke badaba kaNkulunkulu sesifike kulo mzi-ke okwenziwa khona kuphela kufuneka abantu bazimisele ngokuthi bezele indeni yabo la hayi okunye amen socela-ke into ayisuthi ukuthi iziseshe enkinobheni phezulu yokugcina eshedini ukuthi ngabe ifasile yini ngoba kuyenzeka kukhohlakale amen bese futhi bekhunjuzwa abantu ukuthi umthetho waleli bandla awufaki umNazaretha phezu kweshedi kungekho lutho oluphezu kweshedi umthetho walekhaya kufuneka uba ufake into olibhanti noma yibhanti noma yini evulekile la ngaphezu kweshedi bese ufake umNazaretha uma ufake umNazaretha phezu kweshedi wenza okungekhona amen sizocela ukuthi abantu bakaNkulunkulu laba bazokhuluma bafakaze ngalo mzi abathunywe abakubo noma abathunywe amakhosi onke asezulwini ngalo muzi ayibona abazokhuluma hayi abazothi ekhaya kwenzeka ukuthi kwabonakala inkomo ifuna ukungena endlini cha hayi lokho lokuza kwashonela ukuthi uchaza ukuthi la sifuna abantu abazoza ngapha bakhulume abakuthelwa abantu bakubo ngalo muzi bakhulume abakuthelwa amakhosi asezulwini ngalo muzi bona abazoza ngaphambili amen umuntu yothi ngusibani wakwabani endaweni ethile ngaphansi kwenkosi ubani abesehlala endaweni amen umshumayeli yena uyahlabelela la ekhona bese masakufika umbhobha kamuke ahlale endaweni nomkhokheli ngokunjalo namakhosazane ngokunjalo bona bahlabelela kufika umbhobho bese sebenqamuka bese behlala endaweni amen bonke nabakhokheli ngokunjalo laba bazoza ngapha entayisuki lo mama nentethelelo bazoza ngapha labo bazoba bathathu ngapha bathathu ngapha bonke-ke bakwenzenjani inkosi yobakusisa amen manje ngikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha ngiyazibongela uNkulunkulu nomndeni wami ukuba phakathi komuzi wasekhaya emphefumulo okhulumayo umshumayeli unikwe eHadingi ekubuseni tempela ibonkosi hambo lala ekhaya ke eMaNazaretha uNkulunkulu sekunesikhashana ngiliqalile manje lesi sigabe engikusona ngifike la nomndeni wakithi sizocela idate yokulanda imindeni yakithi uba siyisekhaya ibonkosi kodwa ngicela ukuthinta le ndawo eyodwa ubaba udlule emhlabeni eyiNazaretha bejwayela ukuthi afike kudadewethu baxoxa nje indaba emtshela nezinto nami wangitshela ezinye zasekhaya ukuthi la ekhaya kwenziwa kanjani sase sijabula ke ngoba ubaba wadlula emhlabeni wabonana noNkulunkulu kodwa ke ingozi enkulu eyenzekile ubonakala ubaba engasabonakala useyakhala kudadewethu uphi ubaba
kuthe ezinsukwini ubaba ufika kwenye insizwa uthi ngicela ukungihambela ungiyele lapha kwaNikwe. Ufika ungitshelele omama bakhona ukuthi abavunule bafake izidwaba ngoba mina ngiboshiwe emndenini, ngiboshelwe ukuthi la ekhaya angiwufundisanga umthetho, izingane ezibhincayo, abantu abadala ababhinci, ngiboshelwe lokho. Bathi ke uthi kubaba kungashayi isikhathi sokuthi kubuyiswe imindeni ekhaya emiphefumulo izekhaya bengakokwenzi lokho. Usethi kubaba okunye futhi bonke abantu bala ekhaya wonke umuntu ayivalwe lemizi kuthathwe izicephu ngesabatha kiwe esabatheni. Inkosi busiseni kuzwini. Ngiyayikhetha inkosi engcwele unyazi lezulu. Amen. Bantwana benkosi Mshumayeli umvula lona intabeni zasoKhahlambe eBhekwville enkosini yamazizi kodwa isibongo sakithi sisinze eMangwaneni enkosini yaMangwane esigodini sasoKhadi. Amen. Bantwana benkosi ngicela ukuhlambulukela isibongo sakithi. Sifike lapha ngonyaka ophelile ngoApril silethe impahla ezicela phakathi kwekhaya lomphefumulo. Bantwana benkosi kulikhuni ukuba liNazaretha phakathi kwabantwana bakwenu bengayiboni le ndlela kahle. Ngiyacela uNkulunkulu azangikhumbule nengihamba nabo laba sebesele bebathathu bebane ngoba sifike lapha sibaningana bagcina bahlehla abantwana bakwethu abazizalayo oba umkhulu nobaba ngoba singazi ukuthi kukuphi bagcina bengasasho benza nemisebenzi. Ngicela uNkulunkulu azasikhumbule ngoba izinto zimile manje. Kuthe masibuya lapha siqeda kumikisa impahla sabuyela emuva ekhaya sangatshelwa ukuthi kuvele kwavaleka ingane amehlo. Sesibikile kuleli khaya sasiphumele kulo lendlunkulu satha sithole emva kwesikhathi kodwa ngenhlanhla uNkulunkulu emkhulu ngoba kwakhona amanzi ayikade ephathiwe nguye umfowethu wakulo lelo khaya la kwethu wamgeza umntwana wamgcoba amafutha zabuya izaphela insuku ezimbili eseya esikoleni. Ayibonke Nkosi engcwele. Manje ke bantwana benkosi unguqunguqu ke ulapha ekuthenini abantu abahlehlile manje kuthe kulonyaka ngase ngcina okanye kuthe ngonyaka ophelile ngoba sengibona ukuthi izinto ziyangilahla ngazi ukuthi konakele kuphi ngaze ngazidela ngaye enkosini ngoba ngacabanga isentabazwe ngabuye ngesaba ngoba ke sabe kuyakushema. Nkosi yamakhosi ngicela uncengelo onkulu obaba mkhulu ngabuye ngehla futhi ngangade ngedwa kwasho ukuthi mayisifika emzini wasethemba lethu ngasidela ngaya kuyo ngacela ubaba omncane sahamba nobo omncane ngafike ngakubika ngudwala labadala angisazi sekukuphi. Yabuza inkosi ukuthi akukho umuntu okanye ikuphi lokwenzakalayo. Ngase ngimchazela ukuthi lapha endlunkulu kunenkinga enkulu yakwethu okanye sibongo sakithi yasithi ibuza ukuthi abekho yini abantu abasasele ngoba vele abantu abasekho endlini enkulu abesilisa. Ngathi bakhona odadewethu babili abasele, omunye uganile kodwa ugana umendo ogulayo. Ngase ngithi ukhona omunye ohleli ekhaya. Wasethi ngoba bakhona abantwana bakhona loyo khona uma bevuma ngamchaza inkosi yamakhosi bavumile abanankinga nendaba bathi sabathi abazoligcina. Wathi yakhani izindlane zakhe kumele abe senibalandile abantu abadala. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi azangikhumbule. Kuthi emva kwalo ngoba ngibona izinto zimnyama futhi nakhona ngabuye kwathi ngoApril sekuphela unyaka ke manje kulonyaka ngase ngibuza ngashisa impepha ngabuza ukuthi ikuphi lokho okonakele. Inkosi engcwele yafika kwakuzi 17 zikaApril ngibuzile yafika kuzi 17 zikaApril yasithi abantu abeza lapha ekhaya lemphefumulo izibonakaliso zabo sifika kulwesithathu. Ngabe sengilinda ke ngacela ngathandaza inkosi yamakhosi ngiyacela ke ngoba kwakulwesine ngalelo langa ngacela ukuthi inkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi ke ngibone ukuthi kuphi la kubhajwe khona. Uma kwaku23 olandela ngalolu lesithathu kwakuzoba u23. Uma ku23 angeze ngabona lutho nje kulaleni kwami kodwa ngalelo langa lelo ngazibona ngisemanxiweni akithi kukhona amakhehla cisha amahlanu impunga engangade ngingazazi zathi ke sihleli nazo sikhuluma ngezwe ukuthi ikhulunywa kuthini ngathi ngiphakamisa amehlo ngayibona inkosi engcwele isohlangothini lendlu yesintu esasikade sikuyo
inkosi uNyazi lezulu kubase umlilo kuba kusosotha ngathi yasiphendula nje yabika igama elilodwa yabeka lelo gama ukuthi abantu bafika makuzise makulesithathu lapha ekhaya lemphefumulo ababekade belethe impahla impendulo ibuya kubo makulesithathu ngesonto elilandelayo kwebantwana benkosi kwabe sekufika ke ukuthi ngazibona sengilele kwafika uma ngilele kwafika ngabona abantwana babafowethu belwa ukuthi bakwade kubangwane nami ngasithola sengikuyo leyo mpi salwa ngagcina senginqobile leyo mpi ngoba ngagcina sengiyidudula nangamatshe ngiyacela ke uNkulunkulu ukuthi ngoba sizile sizohlambulukela izimo ezikanjalo ukuthi uNkulunkulu azabageze naleyo ngacala khona usibuye sekuthelele kulowo mnikelo lowo nangomnikelo wempahla zemali ngiyacela uNkulunkulu ukuthi aze asikhumbule kwamukeleke ngokugcina nokubonga ukuthi uNkulunkulu kwabe seqhamuka nobaba omncane kulabo abasegoli ngoba kunabahamba bayozinza egoli ngezimo ezithile besuka lapha ekhaya nangendlela yokunukana nani kodwa kube seqhamuka ubaba omncane naye wafike wakhombisa ukuthi umsebenzi wakhe yaqhubeka baboshwa okanye babulawa ngamabhunu ngesikhathi sesaleza insuku lezamabhunu zakudala bebulawa amabhunu elisuthu manje ke bathi bayabalanda manje bazobaba ngcwaba okanye bazobalungisa imisebenzi yabo ngoba bekufanele kube uAugust manje sekuzoba ngoOctober bazoqala eAngola bazobawolanda nalapha baselisuthu ngiyacela uNkulunkulu ukuthi konke nalaphambi kwekhona nalemndeni esegoli nale esekhaya ukuthi ihlangane iyenza into eyodwa ngoba kwenkosi yamaqadi ubaba uNgco amen ngizakukhuluma bangcwela ngikuphuphanga okanye angikuthunywanga kodwa isigameko esenzeke ngesifungo seyinsizwa khona lapha ekhaya esikhumbuzweni uma senzeka lesi sigameko senzeka kule yandle emhlophe esibona ngaphambi kwethu okuthiwa ikhala emphefumulo ngangithi ngingedwa engizwayo kanti bakhona nabanye kwangathi bangcwele phakathi kule yandle ngoba kuye kuvula umnyango ku-23 kunezinyoni ezikhala phakathi endlini yomphefumulo kodwa ke mase nginakisisa ayi isikhathi esingaso manje azikho izinyoni engabe zibanga umsindo lapha kuyacaca ukuthi abantu basezulwini bayakhuluma kodwa lokukhuluma kasikuza ukuthi kuthini noma kangikuzwa ukuthi kuthini abese ngibuza umunye ubaba ongaphambi kwami ngithi baba uyabezwa abantu basezulwini bekhuluma athi ngiyabezwa ngibuze enye inkosana ikhona la inkosana kaMnyando Nkosana yabezwa abantu basezulwini bekhuluma uthi angizwa lutho nangu umfowethu eceleni kwami umthetho ufakazi ngethi mina mhlawumbe umuntu wasaphinde wabhenga la ngeke aphinda kwazi ukubona ngoba bayaxoxa labantu indaba ende babe bathule babe baxoxa babe bathule bangcwele amen mhlawumbe ke ngelanga bongiphikisa ke bovela ofakazi esezwa nabo le ndaba ukuthi cha kule handle siyibuka nje sengathi indlu mhlawumbe yakhe umshumela ubani hayi bangcwele ikhona indaba ekhona ngemndeni ethu noNkulunkulu lapha bangcwele amen manje ngiphakama ngoba umshumela useyangethusa ukuthi uyabona abantu abafihla indaba sezulwini imvamisa bayajeza ngithi cha bangcwele masibheka la ndla sihloniphe bangcoba kusimile oqala ozwa abantu bekule yandlu ungaziye ukuthi abakini noma babo kodwa ukukhuluma kwakho ukhona bangcwele engazwanga ngoba kwakhuluma ulimi lwasezulwini engeke ngakwazi ukuliqonda mina bangcwele amen inkosi buseni ngizule amen Nkosi yasebuhleni bamaNazaretha lo khulumayo umntwana wakwaXulu entabeni zasemthunzini igama lakhe uMthokozisi ngaphansi kwenkosi uMzimela batwana benkosi kuthe ngilele ebusuku sekuzongena inkonzo kaJulayi ebuhleni bayibona mphethe imthwalo ngisa ekhaya lemphefumulo ngingakwazi ekhaya lemphefumulo kodwa kwathi uma ngabe nisengibuya khona ebuhleni iviki lathi maliphela kungolesine kuzosa kube olesihlanu ngayibona futhi ngiphethe ikhwama ngisa lapha ekhaya lemphefumulo mangithi ngiyalibuka isango ngilibona libheke khona ngapha lapha libheke khona ngifica lapha khona ubaba ongizalayo ushona ubaba ngo96 ethi ngithi mangiqhamuka bese ethi ya kade sikulindele
sonke lesi sikhathi lesi njengoba ngimlana ngilinde wena khona umkhulu owayenaye engambonanga kahle lo mkhulu lo ngathi mangivuka lapho kungolesihlanu ngavuka ngesa khona la ekhaya lomphefumulo ngomhla ka2 ngangila ithuba lokuthi ena ngithula ubufakazi ngangalithola uma ngabe nisengibuyele ekhaya mangilele njalo ngibona ngiphupha ngina maNazaretha ngithula ubufakazi ngase ngikhumbula inkulumo kaBaba uMshumayeli uMajiya ethi uma ngabe kungukuthi uthema uthunyelwa ekhaya wangakwazi ukuthi ena ukuthula ukukhuluma obukade uphathiswe khona isuku izokuhlupha lena ngiyacela ke maNazaretha ukuthi njengoba sengilana njengoba ngangithunyiwe la ekhaya kube impumelelo lokho konke okufanele kwenzeke kugcine kwenzekile ngiyabonga ngicela inkosi thela umusa ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha unyazo lezulu amen lo khulumayo umvelo ozalwa intombi yakangubane emthunzini ngaphansi kwenkosi yakaZulu amen maNazaretha siseqinisweni la ngempela la ekhaya lemphefumulo amen sekuyisikhathi bashumayeli ngithunywe inkosi yamaNazaretha unyazo lwezulu kade ngizosebenza la ekhaya lemphefumulo kule isonto esiphuma kulo ekulaleni kwami kufika inkosi ithi ngisacela mntanami ungibuzele kubashumayeli nabakhokheli ukuthi babatshena nini abantu ingubo yasezulwini ngithule ngilalele ngoba ngangiguqile ithi mntanami ngicela ungibuzele kubashumayeli nabakhokheli ukuthi babatshela nini abantu ingubo yasezulwini ibisibheka eceleni kwayo inkosi ngibona insizwa eyayiguqile yaphebeza amahlahla phansi kwase kuvela ithuna yayisikhomba ithi lengubo mntanami ingena eindaweni einzima kodwa iphumele ezulwini ephinde ethi ingena odakeni mntanami lengubo iphumele ezulwini engathi uyangikhombisa le ndawo lena ngabe sengiphaphama emva kwalapho nobuthongo wangehlula kodwa ngaguqa ngathi shembe ngicela ungikhumbule akuphelanga isikhathi esingakanani sabuya lesibonakaliso sibuya sengiyibona ngihamba nomshumayeli walapha ekhaya uSimamane sigudle endaweni engathi inocinga engathi biyelwe uthi umshumayeli lo mama lona wayekade ekhuluma kabi ngekhaya lemphefumulo uthini manje ngithi mshumayeli kuningi akushoyo uthi hayi shona okubili ngase ngithi kade ngiphathisiwe inkosi yamaNazaretha unyazi lithi angibuze kubashumayeli ukuthi babatshela nini abantu ingubo yasezulwini wayesethi umshumayeli uSimamane yiphi ingubo ngase ngikhomba le engimbathile ngathi lena mshumayeli wathi oh ukaliki ngathi impela mshumayeli wathi oh sase siqhubeka sihamba sithe sihamba saqhamukela kwenye indawo umshumayeli bese ngishiya ngoba le ndawo esiqhamukele kuyo yayinabantu abaningi kakhulu abangamabandla ahlukahlukene umshumayeli wangena kulabantu laba ngase ngisala ngedwa ngoba baningi kakhulu labantu laba ababephambi kwami kwakuyibandla ngathi izalukazi ifaka izikete ezimnyama ngenhla amashethi ngathi ablue nezigqoko ezimhlophe amabandla amaningi nje kakhulu ngithe sengizophenduka ngiphendukela ukujika kulabantu abangaka ngase ngizwa sekukhuza ingcwele sekuqhamuka inkosi unyazi
ingena phakathi kwalabantu laba abaningi. Ngase ngijika nami sengibuyela kulabantu laba. Sase siguqa kodwa ukuguqa kwalabantu laba ngendlela ababaningi ngakhona nakulomuzi wenkosi engawubonanga kahle babegcwele khona lapho. Wehla njalo kuyemotion begcwele naphesheya bebaningi kakhulu kungamabandla ahlukene kuma abafundisi umfundisi nomfundisi emebandleni lakhe. Inkosi inqamula kulabantu laba ijulukile ifaka umkheli iphethe ubhoko igijima kakhulu. La ngapha phoma khona ngapha phoma sekhala insimbi selithizwi akusithandaze. Sengehlela ngezansi maNazaretha. Osekushiwo ushembe maNazaretha kuyikho. Osekwenziwa unyazi maNazaretha kuyikho. Kodwa kulabo abakholelwa onyazini ngeqiniso. Inkosi buseni kuzwile. Amen. Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhileni bokuphakama unyazi lwezulu. Amen. Lona ophakamayo umfana futhi Buthelezi entabeni zaseBabanango. Ozalwa ubaba uMpandlana uMalikosi umama uMgengana uSikhonze ephe ukwasibisi. Enkosini uNtombela. Indaba engizokhuluma ngayo indaba yange-1 July. Kodwa lapha ezoqala khona ngizoqala lapha ku-2021 sesikwenzele konke. Ngisawakhumbula amazwi kababa uMshumayeli ubaba Majiya nobaba uMshumayeli uSimamani. Ngisawakhumbula kwaba kusho-ke sesibalandile sesikwenze konke kwakusanikelwa ngembuzi eyodwa ngaleso sikhathi leso. Wathi nje Mashenga njengoba niphuma lapha-ke seniphuma nabo bonke enakhe ubuhlobo nabo sakuza salalela konke. Hayi-ke into eyabe seyenzeka khona lapho-ke yonke leminyaka lenga 22, 22, 23 abangakhuluma 24. Kuthe ekupheleni konyaka umama wengane wadlula emhlabeni sengembesile sengilobole wadlula emhlabeni. Kodwa kuthe ngo-2024 nge-29 zika December ngabe sengimphelelisa-ke khona engasekho. Kwabe senginyathile emsileni-ke kuthe ngonyaka olandelayo ngiyakhumbula kwaku-April bavela bonke laba-ke basemakhweni okhokho obaba omkhulu abasekhabo mama abasekhweni lami-ke manje-ke bonke bathini mzukulu njengoba senibenzele babamhlophe laba babaButhelezi indodakazi ibe lutho iyodwa nathi sifuna ukuba mhlophe njengabo. Ngakuzwa ngakulalela base bethi-ke hamba usiyele ekhaya lemphefumulo uzofike usinikelele ngezimbuzi nathi. Ngavuka ngathini mina angisebenzi ngizokhokha ngani na? Bathi sizokufunisa thina umsebenzi. Hayi-ke ngakuzwa ngakulalela konke lokho-ke ngase ngiba nenkinga ukuthi mina ngalimala ngadutshulwa inhlamvu yangena ngapha endlebeni yaphuma ngapha ngenhla ngathi imuphi umsebenzi nkosana ngabe ngisamukelwa kuwo bayangenqaba-ke belungu bathi sizokufunisa umsebenzi. MaNazaretha kumanje ngitheke ngiyila emfuleni sengikuyo-ke le ndaba njengoba ngithe iqala kude kodwa yeduzane-ke ngithe ngiyilapha-ke ubaba uManzini futhi ngafika bemaqhapheshi bonke ababashumayeli inhlasuthi yongomama bethi bayofaka umdedele. Hayi-ke ngathini mina-ke angize lapha ekhaya lemphefumulo lapha engithunywe khona akuzongisiza ukuthi ngiyoqala ebuhleni kodwa lapha engithunywe khona ngingasazanga ngeza lapha ngafica bephuma bonke kodwa uNkulunkulu enohlelo oluhle-ke wathini baba uManzini nabanye nizosala. Hayi wasikhomba wathi asishone phansi-ke nansi imtshayelo sasebenza ngithe ngiphakathi sihamba nenhlasuthi-ke ngawugqokile umNazaretha yona sahamba sayophuma ngaliyana-ke sisesebenza sabuya sithe sibuya siyiphakathi nendawo-ke ngangiqeda nje ukujika ikhona-ke nangu umama ozayo uqhuba ibhara wathi makhosana ngicane ngisize ningiqhubelele ibhara niyongichithela lo doti ngaliyana. Cha sakwenza lokho sathatha ibhara sawuchitha. Uma sichithile sesibuya lapha eyenzeka khona-ke indaba enkulu-ke
sithe uma sijika ikhona ke kade siphuma emboni sesijika ikhona sesithi siyaqonda ke mangithi nje ayikubona ngihlathushe iseduze umama wami nse hayi ke ngaqakeka ukuthi kwenzekani ngacica amehlo weza lo mama ulibele uyakushayela ngomshayelo uyashayela ngomshayelo ngithi ngenzibani inkosi yami weza waqona uthe uma esephambi kwami nje njengoba umvangeli kanjena washintsha maye shintsha lo mama lo kodwa ngase ngiyibona intsobo kaMama ebusweni bakhe ke ngaqunga isibindi ngale isibindi uyabulala isibindi uyaphilisa ngaqonda kuye ngase ngibuza ngathi mama hawu yini wangifanele nomama kangaka akazange angiyise le nale angibuza okuningi ethi angisuye noma ngiwuye yini kodwa akusho nje wathini mntanami njengoba silapha sizozama ukuthi ke siqede lelo usizi olusuphethe uNkulunkulu akasisize manje umbuzo sengiyibuza ukuba ngahamba ngaye eplane ke ngashiya kanti sebengilinde phambili ke okuyikho lika baba ke lelo kusho ukuthi nabaningi baseza ke ngabe angishayiwanga yini ke engizokwethala ngalo ngezathi nje ngizothini John 14 verse 17 ngisho umoya weqise ngemamukele izwe ngoba lingamboni lingamazi kepha niyamazi ngoba uyobehlala nani wobaphakathi kwenu inkosi buseni izwini ayingikhethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha maNazaretha umshumayeli uGumede lo le ndawoni yaseNgwavuma amen maNazaretha ngonyaka ophelile ngengafika la ekhaya kodwa angizange ngisho lutho ngalalela nje ngabuyela emuva futhi kodwa ukuza kwami lapha ngizange ngayizela kwathi ngiyibona ngidrive imoto kwakhona ubaba ongimisayo nami engamazi kodwa uma ngambona kwabaphilayo ngakutshela ngithi nangu lo baba ubaba wangimisa ngayibona ngehlisa iwindi emotweni wafike wangangibingelela wangasho lutho wangibuza nje igama elilodwa ukuthi uyanini ekhaya lomphefemulo ilapho ke maNazaretha engabe sengithatha isinqumo sokuthi ngize la ekhaya ngizobona ngase ngibuyela emuva ngiyobikela umndeni ukuthi kunento ekanje obe ngase ngizwile njengoba sikhona somndeni ukuphikisana ke kuningi kodwa thina esikhona sikwazile ukuza silethe impahla amen kodwa ngifuna ukukhuluma ngesimanga sikaShembe ke siza nalempahla la uthe sisendaweni lapha uma soya ngakohluhluwe savinjwa amaphoyisa impahla ina permit ngithe ngiya kumabhalano landela umntande emide okuwukuthi kade ngaze ngifike noma ngoSeptember la ngathi mina hayi sibindi uyaphilisa sibindi uyabulala salayisha impahla sahamba awuma ngivimba amaphoyisa ngifuna ukukhuluma ngesimanga maNazaretha esibonakele amen uma ngivimba amaphoyisa athi hayi uyaboshwa hawu ngamla uthi uyeThekwini nalempahla ayina permit ngithi impela kunjalo bantu bomthetho kuthe sisakhuluma lokho maNazaretha kwaqhamuka imoto nani lani kaze niyibone ukugijima kwayo nami angaze ngiyibone obe uma ka ungathi hamba noma 200 ayibingekho ngisho ibiphezulu lama phoyisa vela athi awu le moto egijima kangaka hayi suka hamba asilandelele moto so kuyabuya kimi bekungayona imoto benami ngiyaqala ukubona into imoto egijima kanje uthe ngicishe ngakade ukuthi angiwabuza amaphoyisa ukuthi kodwa nizoyithola ile moto egijima kanje ahamba maNazaretha kuthe uma sesiwathola phambili mhlambe se 30 km siwathola samile nje amaphoyisa safe sandlula siyeka angaphinda asikhuluma lutho sahamba nempahla sayisangena lapha ekhala emphefemulo ngiyacela
kwangathi uShemba ngasikhumbula emndenini wakithi. Amen. Okhulumayo umama umzukulu wenkosi uDlozi, inkosi uMdoloma ozala uHebezile Kanyathi. Ngithunywe imndeni bangcwele phakathi kwale ndawo ukuthi ngizoyithethela icala layo. Bathi liyaphuthuma lizongena ekseni mhla ka30 ekhaya lomphefumulo. Bangcwele bengilana ngesabatha ngicela bengiqeda uvala ngoba umkhandlu angiphakathi kwawo wemndeni mkhulu kakhulu yangisinda. Ngumntwana ngimncane. Kuthe ngilana bangcwele ngesabatha edlule sebengithumile bethi kuyaphuthuma ngesabatha edlula ngiphuthume ngekhaya lomphefumulo ngiyophetha imbenge yomsebenzi wokhokho abanginikeze wona. Njengoba beshile bathi mase ngiqedele isigaba abanginikeze sona baze bese benginika imali yokuthi ngiyothetha icala ngoba ngiyilongwe ngiye komalume kuyothetha icala lokuzaleka kwami icala lika baba komalume lokomalume. So kwathi ngolesihlanu ngilele ngolesihlanu ngizovuka ngize la ngabona umalumekazi osesele ekhaya ekhipha imali eningi ngo200 esikhwameni. Ngabe seleyo mali engimukelisa yona ngephepha elikhanya njengelesinkwa elikhanya lingabhaliwe ngase ngiyifaka esandleni sokunxele la emabeleni. Ngafika ekhaya lomphefumulo bangcwele ngingavuka ngenze njengokusho kwaba ngavuka ngenze ekhaya ngeza ngolesihlanu la njengokusho kwaba ngafika ngayenza ukuthi abayishilo bangcwele ngabathisela icala ngabanikelela. Kwathi ngamuka ke kwathi ngesonto muka ngamuka bangcwele ngathi ngifika nje bangcwele ekhaya babethi kufuneka imbuzi eziwu6 zokuye ekhaya lomphefumulo ngiyothetha icala. Ugogo mamncango ukavele insukwini ephuthume ethi ufuna iparish kwaphinde wavele ebanjwe amadoda amabili ayegqoke kahle sonkile egqoka amajaketha navy namashirt blue ambiza ngegama engalizwanga phapha bengalikhumbula ngegama kodwa athi angazi usibani bani wakamncango ngathi ngijabulela ukuthi ngifuna ukwatshela labadoda ukuthi ngiyamazi. Bangcwele ngizothatha amacala amabili icala likagogo mamncango icala lokuzaleka kwabo nokuthi umndeni lo umama lapha azala khona laba bantwana lapha egane khona laba bantwana sebehambile bonke abaphambi kwami bayangilanda manje ukuthi mina ngisale kanjani ngoba bahambe bazi ukuthi mina ngilesi sibonga abazalwa kusona na. Ngizothatha lelo cala kufanele kuphumele obala ukuthi mina isibongo sami ngubani. Kuthi ke bangcwele banginikile bangcwele imali ngiqale ngibonga leli ikhaya ngibonga uShemba uNyezi lwezulu bese ngibonga lo muzi oyikhaya lomphefumulo ongenzela imanga ngiyayibona indlela ebhake phambili iyakhanya bangcwele yomndeni ngibonga kakhulu kuyakhanya. Base benginika bangcwele abakwamalume imali kwathi ngomsombuluko kwavela kwathiwa kufuneka inkomo nembuzi bangcwele kwase kuthiwa ngomsombuluko ngiphuthume kwamalume ngiyokubikalela udaba ukuthi kufanele ngizokuthatha leli icala lokuzaleka kwami. Safika salikhulu ngavuka ngahamba ngolwesibili intambama ngahamba ngako malume ngafika sekuhlwile ngathi kwathiwa ngalala ungathathela icala livula nangempela ngasakhuluma leli icala ngithi ngabachazela bayalwazi vele ukuzaleka kwami gcine sephumele ubala ukuthi ubani babo ongizalayo. So base bebuza ngase ngithi mina kufuneka imbuzi eziwu6 zokuthi kuzothethwa leli icala. Base bebuza bona ukuthi lezi imbuzi zothola kanjani ngathi kunganikhathazi lokho. Base bethi bona lezi imbuzi zoyisaphi imshana na ngathi mina ngizosekhaya lomphefumulo lapha safika saqabana khona abangcwele. Kuthiwa sengikholwa kakhulu yonke into mina ngiyenze ekhaya lomphefumulo sengikholwa kakhulu kodwa ngathi ngoba bangitshelile ukuthi ngizokwenzana ngiyangize ngikwazi ukwenza into engengikwazi abangayishongo laba ngoba bathi ngilalele bona. So bangcwele ngoba ngizile bengangiphekezelanga ngagcina bangcwele ngizile ngathi ngiyaya mhla ka30 sekusenqonyiwe usuku lecala lemndeni kuthiwa ngo9 ngoba ngazi ngoba njengoba ngilindele ukuhamba uyangilanda umndeni bayangilanda ukuthi ngiyashona manje ngiye lapha abaye khona kuthethwa khona icala kuyaliwa ngizobhula umlilo ke bangcwele kuthiwa ngiphuthume ngizobhula umlilo. Ugogo umamncango umamezala kamama ugogo wathatha umama icala lakho ukuthi wathatha umama wami wamkhipha lapha ngoba umama wayeshaya usuku nemini yayithi buya nje indoda ayiganile yayimshaya usuku nemini ngenxa lezi iqalekise siyithwele sasuka nasemakhaya nje wasiganile nje umama wayisithwele umama ezala wayemthanda umamncango umama wasethi ke wathumela ekhaya ukuthi komdolomba ozani nizolanda lengane ngoba iyahlupheka base beza omalumekazi bazolanda umama konke nebhokisi
umama kwase kwenza umama wasemukela komalume wase bevele umalume emukela umama nebhokisi wamngenisa ngaphakathi wangamnika indawo eceleni nomalume kuthiwa naye uneyicala ngokwenza lokho so umama ke icala likagogo ukuthi ugogo ngabe umama akalalanga nenye indoda ukuba umama akaphumanga manje lo mlilo lo indoda lokho ishilo ukuthi wena wakhipha umfazi wami wathathwa ngenye indoda so mina ngithola icala kakhulu ngoba umama kusho ukuthi wayesamthanda ubaba lo ngoba umama uyasho ukuthi lo baba wayemdlisile so wahlala noma kunzima emshaya wayengafuna ukuhamba futhi wayesetshela ukuthi akusiyo umyeni wakhe akulona ubambo lwakhe kodwa wathi uyahlala ucela ukumshaya ngizosheshisa abancane ngicela ukusheshisa inkulumo yakho asazi nomkhoko wakho yimso zama ukukhuluma nje into ezwakalayo amen inkulumo yakho ibude amen umama kwabuyela ekhaya futhi umama ngesikhathi ebuyela ekhaya wasehlangana noFrancisco Makama lapha inkaba yakhe uhebezile yahlangana nekaFrancisco Makama kwase kuzalwa mina umama mina kuyacaca ngizochaza isibongo sami ukuthi ngiyisende likaFrancisco Makama ngizocela ugo ngizoshela ngalezi imbuzi eziwu6 le yodwa ugogo ngimcelela ushwele ukuthi ngokuthi wenza leso simo leso bese kuthi ngalezi imbuzi eziwu5 ngicela lo mlilo ngizobhula lo mlilo wokuthi ubaba lona athobe bese emukela asemukele nathi silungisele zokuthi kukhanye konke kube kuhle bengangilandi kuthobe konke kuhambe kahle kube kuhle amen bancane ngicela ukusho ukuthi bathe lezi imbuzi eziwu6 lezi imbuzi eziwu6 zizoba akuzoba ezeinyawo ushambu uzozenza kube ezeinyawo amen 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 ngiyakhetha inkosi enkulu unyazi lezulu maNazaretha ngiyasaba kakhulu uma ngizwa inkosana la ikhuluma ngokuthi wathi uMshumayeli into oyibonile ngomuzwa lapha ekhaya fanele ugcine uyishilo ungahlali kwena sekuyisikhathi eside uphelile unyaka lapha ekhaya ngabona izingilozi ezimbili esayidini leimbuzi lapho okujwayele ukubekwa khona imbuzi ngathi mengibona lento ngavala amehlo kakhulu ngakhala ngathi shembe ngoba ngisaba ukuthi ngizofa kodwa ngangasho ngatshela ubhuti kuphela ngiyacela maNazaretha ushemba asize laba bantu bakabekwa namhlanje kunenkosi umuntu othandaza acela uNkulunkulu impophe abesekhala ukuthi abantu bakhipha izwi labo bekhuluma abantu baqhamuka kude bafuna ukuzwa ukuthi ushemba uthini la ekhaya emphefumulo boss namhlanje ngithunyiwe inkosi yakwaMjoli esafika la sizoyinikelela ngenkomo emva kwalokho yabo kwabongwa nje kodwa kwangabonakala ukuthi kwenzakalani ngoba nami ngathi mengibona esukuma umkhwenyana ngase ngihamba ngiyohlala phansi manje la bantu ngezwe izwi selithi gijima uyekhala emphefumulo kusho umkhulu wakhona kaMjoli kabekwa la ingane khona mengithi ngiyafika ngasebenza lapha ekhaya ngase ngiyanikela ngendlela okushiwo ngayo ngathi ngifike ekhaya yafika lenkosi ekuthiwa uMjoli itheme ifika lenkosi ithi ihluphekile kakhulu inosizi lenkosi inkosi yami ayaziwa nelibalayo ukuthi ithi ingaphansi kwetshe angazi ke noma kwakusemgedeni noma kwakukuphi lapho eyayisho khona ithi yona icela ushemba ikhumbule namhlanje ayembathise ngoba ngathi umuntu owahambe ngambethe uthi ucela ambathise imvunulo yamaZulu yamakhosi kwaZulu ithi icela ukwembatha ingubo emhlophe yona into yokuqala eyayisho leyo yengubo emhlophe
kodwa kwase kuphuma igama elithi ungaqala uyishe ekhaya le ndaba ngicela uShembe aqala ngibiyele qala uzoyixoxa ekhaya lento sewuphuma lapha ukucelile uShembe kuba angibiyele njengoba namhlanje ngilapha ngiyacela uNyazi libiyele lenkosi yamajoli eyayihamba yehla yenyuka izulazulwa umhlaba yonke igcina ingaziwa nkosi yami nomuzi kungazeki nje ukuthi kwenzakalani ngiyacela uShembe ayiqoqe ayifake ekhaya emphefumulo mase ayayisiza ayihlukanisa nalezi ikhwama zobunyanga nalezi ezazinobuthakathi mase emphuca laba balozi angazi kuthiwa abalozi noma imilozi angazi ngoba manje kuyavela ukuba kunesidikadika senyoka isidikadika senyoka abayisebenza ngazi bayenze njani ngokuhlakanipha kwabo ngoba bakhala ngokuthi babehlakaniphe kakhulu futhi hayi ngicela uShembe bakhumbule Nkosi ibusiseni kuzweni ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uncamisile lo wakabiyele entabeni zaseNdwedwe ogcina mbawalo ngibingelele bonke abangcwele benkosi ngeke ngibahlukanise nginovalo ngesaba cela uNkulunkulu angipha amandla okukhuluma lolu daba ngiludlulise ngoba ngize ngathembisa umkokethu ngizolukhuluma ngikukhulume kolosini bangcwele benkosi kuthe ngolosithathu ebusungulele ngicabanga ukuthi hayibo ngiholile kodwa imali iphelile angiyiboni ngiqede kanjani anginalo ngishishumi lokunikela kolosine hayi angazi kwenze kanjani ngicabange ngithule futhi ngithandaze ngilala mangilala ebusuku kuvela omama esontweni labo kuyasontwa labahlele ezitulweni izingane nomama ngokushana kwabo bayonikela abanye bahleli abanikeli ngiphapha hawu iyo lento eyenza ukuthi ngingakwazi ukunikela amakolo osini ngoba cha kuqabukela nje nginikelile ngempela ivele ingabibikho imali vele iphela hawu ngithi ngizocela ukuxolisa ukuthi kulabo baphathi baba bahamba bengakwazanga ukubanikelela ngoba phela ukufa kufika noma yinini mhlawumbe engakunikelela ngokweshumi ngiyacela uNkulunkulu angipha amandla ngikwazi ukunikela uNkulunkulu adlulise leyo mnikelo kubefundisi baba nabaphathi babo ngidlule lapho bese ngiza kwesesibili ngithe ngisekhaya elikhulu kwakunehlathi ekhaya elikhulu lapho wonke umuntu wayezikhulula khona mawuzifuna ukukhululeka uma uyotoilet angibeke kanjani ngoba toilet angakabibikho ngizibona kulelo hlathi hawu ngihleli kulona mangithi ngihleli kulona ngathi ngifuna indawo yokulala mangithi ngiyalala kodwa ngoba ngingcolile nje la ngiyazi vele indawo kwakukhulule kwakuyona hayi uvela umuntu akhulume lo muntu angimuzi ukuthi uthini bese kuvela wona mangcolisi makuvela wona mangcolisi avela aphakama bengangethuni ngisuke ngibaleke ngathi ngiphethe ingane ngisithele ngale la kungafinyelelwa khona kodwa yonke le ndawo kwangcoliswa kuyona ngisuke kuyona ngiyocasha ngathi ngicashela abantu basekhaya bangaphumi la ekhaya elikhulu bangibone ngicashe lapho mangicashe lapho bese ngibona ngathi kuqhamuka uma-ke ushone ngoJanuwari kuwo lo nyaka aqhamuka uma angibize ngathi manje ngikulo mjondolo engikuwo la eThekwini njengoba ngekho ekhaya ngayo indaba yekhala emphefumulo ngiyavala ngiyakhe ngathi khona izigebengu ezingifunayo la zifuna ukungena ngikhiye ngaleli ketango ngithi hayi ngeke ngcono ngivale kanjeni mangisathi ngithatha uma wozubuke ngathi uma ngikhombisa isibhonji kanti uma ngangikhombisa isibhonji mayisathi uma buka la mntanami mangithi ngiyabuka uvele kuqhamuka ubaba oyengane vela ngihlabe ngomese la ngemuva esijujungini ayi ngikhale njalo ngaye ngaphelelwa amandla hawu mangiphaphama ngoba ngiyalwa abantu bakaXulu bayangihlupha ngifuna uqamba amanga ngicela ukubika lokhu uNkulunkulu bayangihlupha bafuna ukungena ngendluzula kanti angikwazi angiphumile ngisinile ngilinde ukuthi ngize ngisine ngishile ngazacela uNkulunkulu ngathi ngicela ubavale ngoba sebefuna ukuthatha mina kubeni bangihluphela ingane sebefuna ukuthatha mina ukuze mase ngihambile
bangithume ey'nganeni zami buye ngizohlupha iy'ngane ukuthi mabathethelwe amacala bafuna ukuthethelwa ngenkani amacala bayakhuluma futhi bayasho bathi uma uthi uthi awusamfuni mtshela kukhiphe lesi siphandla akufaka sona manje ngithele lelo cala ngiyacela uNkulunkulu angisiza abavule masengisine sengithelwe ngenyongo sengiphumile ekhaya ngicela umama nobaba ngiphinde ngibongele umama ngibonga uNkulunkulu ngimbonile lo sithathu umama ungene la ngosuku umyeni wakho ukhona bamshumayeli mtshele phela kunikeze namayengezi ukuzothetha amacala akunikeze imali noma izimbuzi uzothethela abantu bakubo ngakhuluma ngahluleka mshumayeli kunalokho bavele bamkhipha endlini waphuma hamba ngathi ngibuye ekhaya ngamfica engekho endlini thatha lo mali lento ecross akunika yona caphune kuyona mshumayeli afuna uqamba amanga ngisayibusisa amen ngibongela umama ke inkosi unyazi lezi ukuthi lungene naye la ekhala emphefumulo ngibonela umvulela indlela ngolosithathu kuzosa kube u14 ngena u14 uma kungijabulisa kakhulu ngijabulile ngambona uma unyazi ludoza ngikuvulela indlela luphethe isipete lalivula udaka laliphambi kama ngathi mina hawu sengazi uNkulunkulu avula udaka ngaboleka izingaqalaza isipete ngasithola kwaye mina engivula udaka phambi kaNkulunkulu lebeza noma ngemuva ngiyabonga kakhulu indlela eyaphambili ngiyayibona noma bekunzima ukuzothetha amacala kodwa namhlanje ngijabulile kakhulu ngiyabonga ngiyayikhetha inkosi ogcina lo Phakameni mina ngisuke eGreat Town wakabheki abanye sebongene mina abanye ngisuka phansi kwenkosi uSithole eShane umthembu uSithole ngikuzele uShembe ungiphendulele ngokukhulu ukusheshsha ngalahlekelwa ingane ebuhleni yayigula inelwane ngilethe kubaba yavele ngomthandazo ka12 ebusuku yavele yaduka asangaphinda sayithola saze saya kumonye umama oyinazarethi wathi cha ingane ayisekho bayibulalele emadokodweni kwathiwa angihambe ngekubavangeli ngicele kubaba ukuthi kuphuma inhlayisuthu imbheke kuyo yonke indawo endaweni yasebuhleni nangampela abavangeli bangihambisa ayaphuma inhlayisuthu yambheka ingane ayangathola lutho saze saya emaphoyiseni sambheka emoshwali sambheka nasebhedlela kubantu abalimele asangathola lutho kodwa mina ngifika izolo la ekhaya ngisukumela nje uzobonga ngifika izolo la mangabe sikhuleka namhlanje ngomkhuleko ka4 ekseni masiqeda ukukhuleka ngomkhuleko ka4 kwathi kwangena ucingo kwathiwa ingane isifikile ekhaya amen ayi angazi ukuthi unyazi ngizobonga ngithini kulona ngisasangena angazi noma bengitshela kuyikhona yini ngoba mangithi animnikeni ifoni ngikhulume naye ngithi ubulaphi uthi bengisesontweni ngifike ngani lapha ebuhleni lo bekutshela abantu abasiza abantu cha umuntu oyinazarethi ngakhona ngala ngaseGreat Town sengisho lo the ingane ibulalwe emadokodweni cha waseGreat Town kodwa ohlolayo yebo uyahlola iNazaretha yebo iNazaretha ay sengisukumela ukubonga bandla ngoba ngithe noma ngifika la ebusuku ngimphuphe engathi uhlele enyaweni zami ngimphupha kanti lizongena ucingo ngo4:30 ukuthi usefikile ekhaya kodwa mangabe ngithi ufike ngani uthi ngifike ngamaphoyisa mangibuza kumfowabo ukuthi eneni wabonile nini amaphoyisa uthi cha siwabona ngathi namaphoyisa sizwe yena nje ngongqoza ezisho ukuthi ubefu
ngamvulelayo. Ngiyabonga kakhulu, inkosi ibusise nikuzwile. Ngiyayikhetha inkosi yakithi ebuhleni bokuphakama unyazo lwezulu. Bantwana bahle base-Afrika bakhonza bahle benkosi enkulu yakithi ebuhleni unyazo lwezulu. Siyambonga uMvelinqange uShembe unyazo lwezulu ukusakhela lenkundla yokuzothetha amacala abazali bethu awangaphambi kwabasendulo nawayizolo nabakuthanga. Sasingazi ukuthi uNkulunkulu uhamba sikhumbule wasikhumbula ngalesi sizukulwane esithina mina nawe. Nokho ke ekuyingozi enkulu uma sikuthalalisile lokuShemba kwenza emhlabeni sangakunaka noma size lapha ekhaya emphefumulo nje ngoba size emathempelini ngokujwayela asizele ukuba sizofuna indlela sizonxusa uNkulunkulu ukuthi asipha amandla kuba sibathethele amacala abazali bethu. Uma size ngokunye sazi ukuthi sithwele icala siyoboshwa isibili ngoba akusekho manje ukucasha. Uthi inkosi sasingazi futhi inkosi sasingazi ukuthi kanti imthwala isuka kulabo abayizolo imthwala isuka phambili ngoba nangu uNkulunkulu useyibekile inkundla wayesebeka isigcawu wayesethi bantu abami yonke imthwala enithwele akuyona eyizolo imthwala ngaphambili bakudalo. Wasikhulisa uShembe sizokhulisa njengoba sila ekhaya emphefumulo ukuthi sazi umnyombo wezinto nomsuka womthwalo osindayo. Ngakho-ke kuyadingeka ukuthi sonke sicela ubuhlakani uNkulunkulu mase singenile phakathi kwalomuzi abese sipha indlebe yasezulwini asuse imvunge endlebeni zethu nengxokozele enhlizweni zethu ukuze sikuze uShemba akukhulumayo. Lokho kukhulumela abantwana kuyizwe livela kuShembe ngoba ukusukuma komuntu wakini vele kuwe usuke kuthanda uShembe mayibonga inkosi. Ngaphandle ukuthi ke uyisukele wena uhamba uthi ungathi omajiya lapha ekodlweni njengalo mama kade ekhuluma bazofike bakubhedele omajiya ngoba bazokutshela ngokhula olukubona bese bethi likuwena. Umuntu angaqephuza kanjani ngeindaba zakini naye ethwele ubukhuphe bakubo ngoba akekho umuntu ngaphansi komthunzi welanga ongenayo lemthwalo esinayo ngoba usuka kuleli izwe lengabantu. Yonke into ehlele mina iyabathinta abantu balelizwe ngoba ukhula nosizi olukhona njengomanje kuthina akulona lamanje ukhula olude olusuke kujuleni kwethuna lakithi nelakini. Manje akekho umuntu ongathi angakwazi wena ukukuphengula kulomthwalo uthele ngaphandle komdali wakho nomenzi wabazali bethu unyazo lwezulu mayibonga inkosi. Ngiyacela uNkulunkulu ngiceba lelizwe bafuna ukuntshontsha uthi uNkulunkulu angavumi. Ngiyezwa ukuthi izibafuna ukuntshontsha. Ngicela uShembe anqabe ukuze sithule izwi lakho uShembe kubantwana babo nasemndenini lelo thuni nomhlaba ngoba sebefuna iqiniso manje ngoba iqiniso balicashela besaphila laselibabopha bagigwe ilona ethuneni. Liyadingeka ukuthi likhulunywe manje ngoba abanabo abazobakhulumela ababusi bomhlaba abazi ukuthi sasibakhethela ukuthi bayosifunela kumsindisi indlela zokukhulula imphefumulo abazali bethu. Ingakho namhlanje bekwebhana ababusi bomhlaba bavule amaqembu amaningi ngoba bedunyelwa bedidekile. Awukazi uyizwe into enjengana le ezweni kube nama political parties ayofika ko 30 70 uthi ba 470 ama political parties agcwele ezweni lakithi wonke abangento eyodwa athi abangukhulu labantu kodwa abantu bacindezelekile ngoba yini abaye kobuza kumdali wabo. Angeke uthi umholi emhlabeni ukhethiwe ungamazi uNkulunkulu wezwe lakho
izizwe eziningi nababusi abaningi ngizocaphuna nje lo ngicabanga nabambulala ngazomambulala noma ayihambele uFidel Castro wayesha phansi ngonyawo athi ezweni lakubo asifuni kube khona abantu abazofika bazositshela ngoNkulunkulu ngoba thina sinoNkulunkulu wakithi ezweni lakubo. Ngikhumbula ukuthi komunye umlando engangawufunda uFidel Castro ubiza labo abantu ekuthiwa oPope oPapa angazi kwawesingake lo Papa uyamema umemela ezweni lakubo uFidel Castro ko Cuba uyamema mayefika uthi mayefika uPapa ningamvumeli tehlike ebhanoyini lifike limi ngizomhlangabeza mina namasosha ami ngezi indlela wayizama ukuchaza ukuthi umuntu omkhulu obalekile wakujabulela lokho uPapa mayefika eCuba wafika wamiswa esikhumulweni seindiza wayesethintwa uFidel Castro kuthiwa wathatha amasosha amabili ayiwakhonzile alimala empini ayisehlala ehlalweni alimala empini ayisehlala ehlalweni lawo masosha uthiwa wahamba nawo uFidel Castro wathi mayefika uFidel Castro wayesema la wayesethatha umbhobho wathi abavula amawindi uPapa wayesethi ngiyabonga ukufika ezweni lakithi nize nani ngaphambi ukuthi nithinte ihlabathi yakithi wathi size nomsindisi size noNkulunkulu wayesethi ke manize noNkulunkulu ngicela ningisindisele lamasosha la amabili angiwakhonze kabi afele empini. Kukhona imbhalo kubafana bakaJakobe ngithi incwadi kaJohn 4:48 ngithi lapho babe ngibhekela abashumayela incwadi kaJohn 4:48 isibhalo sabafana bakaJakobe babekuloba phansi ngesikhathi uShembe ehamba nabo endlini kaIsrayeli uthi ngicela ningisukumisele lamasosha ami ngangimakhonzile ahlale phansi alimali ngicela ngoba nina nihamba noNkulunkulu thina sazi ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngezwi kwenzeke. uPapa wavela ngewindi wathi hayi niyahlanya nina uNkulunkulu kuphela ongenza leyo nto thina sibone uNkulunkulu wayesethi ningathinti lo mhlaba ningahliki kuwo hambani thina sinoNkulunkulu wasezweni lakithi okukhulunywa ngezwi wathi ningangeni la ezweni kwamnqabela ingakho waba yisitha uFidel Castro kulamazwe aseEurope ngoba wanqamela uPapa igebengu oPapa phela kwakuyizigebengu ngibona abantu ababesayina uma kuzoliwa impi abantu abayifundisa bayakwazi lokho uPapa ngoba phela uPapa baqhamuka embusweni amaRomani wona enqoba umhlaba wonke kwakuthiwa makuzoliwa ubiza uPapa ucabanga umuntu omkhulu kangaka ukuthi uphethe izwi kaNkulunkulu kube uyena osayinayo ukuthi ayilwimpi noma sekufanele ime futhi kufanele kube uyena osayinayo ukuthi ayime uyena othi okhipha ukuthi akubulala nabantu okuchaza kona ukuthi kwangewona uPapa igama elithi uPapa bathi uPope basho ukuthi ubaba kwangena ubaba wasezulwini kwakubaba wasemhlabeni uyena wayethatha isinqumo sokuthi akuliwe kubulawana kuphucwana izwe wanqaba uFidel Castro angazi noma bayithola nibashumayela lencwadi 448 ngicela ungifundele 448 baba uJesu wathi kuyo wathi uKristu ekhuluma nabantwana bakubo bedidekile ngoba bembona ukuthi lo mfana siyamazi kwenze njani manje lo mfana siyamazi cisha lo mfana siyamazi azange azaye esikoleni uKristu ubehlenyuka nje nabefundisi efundisa ngezwi likaMvelinqangi usethi mase bemhlasela bakuba amaJuda ephakathi kwabo useyakhuluma nawo uthi phinde mfana kithi uJesu wathi kuyo wasethi kuJesu ekhuluma nenduna ehamba nabantu ababemhlasela wathi kuyo uma ningaboni izibonakaliso uma ningayiboni ibonakaliso nemangaliso anikukholwa ngiyabonga baba uShemba kasukumisa isishosha ngoba efuna ukuthi simdumise kodwa ufuna ukuthi sikhole ukuthi uvele ezulwini mayibonga Nkosi amen maze sikhole ukuthi uvele ezulwini yini umsebenzi kaShemba ukuthi azosixoxela ukuthi bantu abami oyihlo omkhulu beni babhajwe ethuneni abaya ngandawo ithuna linqwabelene nje lapho bavundlile abangaphamba kwasemandulo ababhajwe ithuna okhokho bethu nokhokhokazi bethu nezingane zakwethu
abahamba bethwele nje bade khuluma nangu umama nje ethi istikadika seyinyoka babeyikhonzile benze izifungo beyithatha kuphi beyithatha empophomeni angazi ngoba amaNazaretha namanje asakhonza ukuye empophomeni kodwa indaba yami sekutheni udadewethu nami nawe mase sihlushwa ubukhuphe esigijima siye komajiya omajiya bafike bakhipha amangamanga akawuzwe nje umuntu azothuka umuzi kaNkulunkulu athi ubulewe emadokodweni ukuba lo makoti bekumuntu oyivaka ubezogijima ayotshela amaphoyisa ayikhiphe elikhulu iphepha lekuthiwa edokodweni ebuhleni bokuphakama ubulewe ingane yaklinywa yabulawa kuzosho njalo futhi yena umuntu ombathi ingubo emhlophe uzongitholela kanjani lo muntu iqiniso lami naye ehamba nezibozi zakubo umajiya uNkulunkulu usakhela ikhaya emphefumulo ngoba ezositshela amaqiniso ukuthi sazi ukuthi izinto ezizehlelayo azizenzekeli kodwa zifuze into esenhlabathini ufuzo lasenhlabathini kunabantu abahamba emhlabeni bangatholwa nhlobo ngoba bafele impini mfundisi wami bishop wami kwenza iphutha mshumo lingaphindi ushemba kaza avimbe abantu ukuthi bafake ivatho zabo umbishop lo uphambi kwethu amen konje bayisibongo uqwabe umbishop ufanele ngabe ufakile imiyezane yakhe nemjiva yakhe neminyakanya yakhe atshengise ukuthi nawe isikhonzi kaNkulunkulu ngendlela akhonza ngayo ezazohlala phambili abazange ke bamtshele basebesaba kulo muzi uzanayo baba imnyavu yakho ngesikhathi esizayo uze nayo baba imiyezane yakho uzodumisa uNkulunkulu abakini bakubona bayokutshela bona abakini uma sekufanele uyidilize makufanele uyidilize ngoba la uzela uzothetha amacala umndeni wakini amen ushembe ke mbishop wami Qwabe usakhela ikhaya emphefumulo ngoba efuna ukuthi azosifundisa ukuthi lobu bukhupho esibuthwele akubona obayizolo nobakuthanga busuka kude empandeni uthi ushembe indlela ekhaya idlule ethuneni umbishop wami nawe nje ubumbishop nje baba mase ukufika isikhathi sokuthi uyadlula manje uyagoduka uzodlula ethuneni inkingi ithuna laziwa ushembe lihlambulukile alidedeli into engcolile alimdedeli umuntu ophethe imithwalo ngoba ithuna lindlela lumgudu okuya ezulwini lomndeni wakho linamakhona la ethuneni kunamakhona amaningi anabazali bethu ababhubha emandulo abavundlile akudluleki akwazi ukubeqa noma bekuthiwa bowufaka ingubo efaka umvangeli akwazi ukweqa umukhokho wakho oyenza isifungo nenyoka evundle ethuneni akwazi ukweqa so ngoba mkhulu nje nathi la sikubona ukuthi umkhulu sihlale nawe kodwa ugqijwe inhlabathi ungaphindi uvele uzuvele ngomoya wakho ngoba usuvela kubantu nemikhuba yakho ukuthi awubuyile unozibanibani nenqotho zakho makukhona abantu abanenhlanhla khona abantu abadaliwe uNkulunkulu abakazi ukubona umoya bakhona abantu abanjalo hayi laba abayinyangayo lento khona ukuyinyanga uthatha iso esigodleni samajiya uthiwa akanje kolungisa lesiphiwo salomntwana sebeyokufaka ke imkhuba sebeyobulala isiphiwo uNkulunkulu akuphezona isiphiwo sikaNkulunkulu asisho ukuthi hlale egcekeni ulinda abantu abazoza kuwena isiphiwo sikaNkulunkulu senzeka ngisho uzambela nje uthi shazi ubona into engabona omunye umuntu ayiyona into ekufanele uyihlalele ekhaya kuthiwa usiyodla ngayo uNkulunkulu udala ukuthi umuntu uyophila ngokuthi nazi izandla zakho njena uJehova kuphezona awusebenzi ngani ngazo bonke abavele phaya bayolahlwa uNkulunkulu wakhe ukuthi siyovuka sisebenze ukusebenza komuntu usukudumisa umvelinqangi ngamalungu omzimba wakho amen ngiyacela ke kusomandla sengiphetha abese engipha libe linye kunendaba engithintile abese fihla umngane wami uNkulunkulu unyazi lwezulu kodwa ngizocela kunemhlabelelo ebhalwa uShembe la thina esithatha ukuthi umhlabelelo kanti uShembe uyakhuluma eminye yayo lemhlabelelo kusuke kububula abantu ethuneni baze babe inkumbi ngeinkumbi bagcina sebehlabelela abese kuloba phansi khona ihlabelelo sikumakhulu amabili nesishaqalombili ngizosithatha sonke
ngicela ukuthatha ivesi lesibili 208 Thabani bofikile ubunazare Thabani bani Thabani Jabulani Netogo Zenitogo Zeze Azezeno Ke izizwe eziningi eziphansi kwezo sizebo zihlakazeki sizebo nazihlakaze lezihla abele lahlabelela azichapi iziphi lezizwe ushemba khuluma ngazo eziphansi kwezulu ezihlabelela ejapini imphefumulo yabazali bethu yaqala sisekhona ezweni mawubheka ezweni njengamanje abantu baphumile kusazobabona kahle ke kusasa bazobeshona entshonalanga impumalanga enyakatho eningizimu angisazi leyo ncwadi noma ka-Amos esho njalo bashona le behambe bethungatha izwi kaNkulunkulu kodwa liseduze nabo lelizwi kaNkulunkulu alikho kude ngithi futhi incwadi kaDeuteronomy ngisazi noma 30:11 noma 11:30 izinto ezinjengale bayiloba phansi lezi zinto uNkulunkulu ekhuluma ngazo abafana bakaJakobe so bese babona kusasa behla benyuka bedazuluka nasethuneni benza into efanayo mase befile behla benyuka bese besikhipha endleleni yokulunga bahambe bedazuluka nathi asibezwa phela ulimi lwabo bathi besuka besibhimbisa besenzisa imkhuba nako lokho okukhulunywa udadewethu ukuthi waya kumuntu othi uthandaza isishembe noma ubona isishembe into engekho yonke leyo nto ushembe uyayibonela wathi ushembe thina sothandaza umthandazo ka4 umthandazo ka9 umthandazo ka6 umthandazo ka12 noma inini ke mawusenkingeni uyamthandaza ushembe abese kuphendula ushembe hayi ukuthi uzozuye kumajiya ukubonela uzokubonela umajiya uyena niwayidala abantu ngoba ukhona umuntu odala abantu ukhona ngisho umthandazo ukuthi ukhumbule inkosi umsebenzi wezandla zakho ushembe odala abantu amen ushembe unyazi lwezulu amen unyazi lwezulu umvenqanga uyena owabumba abantu uyena kufanele sikhale kuwe uma abazali bethu besithuma bethu siye ekhaya emphefumulo ikuphi wena ongakweqa ukhona yini omunye umuntu ongakutshela okunye ngoba abazali bethu ngoba bekhuluma nasemini usazobezwa ekuseni abantu banamahloni ukukhuluma siyazi emini uzobona sebebangizana sebeshiswa iqanda lokuthi ithi imndeni awukhulumi ngani mntanami ngoba isicawu lesi icala lithethwa ngaphesha kwethuna bona nganeno kwethuna lifuna lithethwe emhlabeni abazakwazi ukuyithethela balithetha ngathi mawusukuma ukhuluma indaba yabo abakuxoxele yona kuthethwa icala lezizukulwane zeyinkumbi ngeinkumbi zabantu bakini
kunezinto abantwana benkosi ezisihluphayo yazi enhlizweni zethu abantu abaningi bafisa ukuthi angakhuluma athi ukhokho wami ukhuluma ngengane zayizolo sonke njengoba sila siqhamuke izibongweni ezazilwa izipho emandulo kunemndeni eminingi engazange izingcwatshe yadliwa ngala ezweni lakithi kuthiwa amahagu izingulube badliwa izingulube badliwa amamalazi badliwa izingcanga badliwa impisi badliwa nalendli konje kuphi lokugijima kakhulu ukudla abantu egijima amankentshana ucabanga inkentshana libulala kabuhlungu likudla ugijima lize liqede nya nabantu abazali bethu njengoba nibona bedlilwane nje ingoba sebakhuzwa uNkulunkulu bayekeni manje nazi ilwane nginika zona sebedlana zona kodwa endulo bengakakhuzwa umveli nqa bezidla abantu labo khokho bethu abayisiqalo sezimpilo zethu baloke babukuzele iziswini zezilwane manje kuzoleka kanjani ukuthi kuhambe kube khona abantu emndenini ithuna labo lingaziwa ngoba bakhona bangaziwa ithuna labo seyiziswini zezilwane. Siyambongela nje lo mama ukuthi uNkulunkulu uvikile mhlambe naye lo mntwana begcine eyophoseka mhlambe kusize kona ukuthi lo mntwana naye uba nalo ithuba lokuvela ekhaya emphefumulo mhlambe lo bethu yamthatha umntwana ufundayo ubona la ehleli khona bagcine bekhuze entayo ngingambulala umntwana. Ngoba niqinise likhona ushembuze sibekele umfula la kuthethwa khona amacala akekho umuntu ngaphansi komthunzi welanga ongenabo abantu ababubule iziswini zezilwane ababubule emathuneni sikubeke eceleni kulabo bathwetshula abathunjwa bahlaliswe bafakwe emgedeni bafakwe sokuba khona amabhodlela manje umuntu athumba ithongo lonke la kuba lifake ebhodleleni kube emnyama egcekeni kanti ubaba omdala ubaba omncane uma omncane usethumbe ithongo walifaka ebhodleleni. Kube khona abantu abahamba emhlabeni bantwana benkosi belothisiwe inkolo zasentshonalanga athi umuntu inkolo yami ithi asilothiswe uthathwe lo umlotha umuntu uzobekwe endlini udisplayiwe. Umbuzo athi ushemba siyibuzana ungani la ekhaya kungena isihlava sokuthi kube khona umuntu othi ufuna ukulothiswa akazenzi lo muntu ukhuluma azaqinisa azaqhantsha imthambo athi mina yami inkolo yami nje ithi ngolothisa akazenzi sekukhuluma lo muntu owafa emandulo uthi ushemba abantu ngesikhathi kuliwa izimpi abantu bezungeza izwe bephangana amakhosi ephangana wodwa ukhona izalukwazi nezingane ezayiqi ekokuphakanyisa utshani lokhu ibutho lezolimpilo bese lithi ngilanda abantu abami libe nginqwaba yotshani lithi zama ukufihlela ukuthi makuliwa izimpi bangabona abantu ababo bahlulwe lapha mabehlulwa bavele bafike bokhela umlilo ugogolo nezingane zakhe bashe babe uqhotho babe umlotha baloko behleli benjalo ayethuneni bohleli benjalo bahlale ngezizukulwane bavuke uyabona kusha abantu egcekeni bahambisana nefashion nokuthi abantu sebethanda inkolo yasentshonalanga manje la kuthiwa kulothisa khona abantu babafake ey'nkolweni zakhona khona bezolothisa bethi balandele ukhona ukuthi thina sasha sahamba emhlabeni sishile asinakwanga iyona ndlela abafuna ukuzembula ngayo mhlaba sibona ukuthi thina sasha salothiswa bahambisana nempilo esiyiphilayo emandulo kwakungekho ibhamu ezayiphatha abantu abamnyama kwakuphatha imkhonto kodwa imkhonto manje isijikile sekusebenza isibhamu unkokozwa umfana omncane ongazange aye ngisho kofundela isibhamu akufaka inhlavu kanti uthunyelwa ikhehla lakini elafela empini lithi shaya lo azongibona la ngihleli khona ngoba kanginakile leyo lokuthi ikholwa umfundisi umshumayeli kaShembe kodwa kanginakile mina uShembe usilethe ekhaya emphefumulo sizokhula sofunda singagcini ngokwazi kodwa sisukume sifune indlela zikaMkhulu ukuthi lithethwa kanjani lo cala kulula masofika kuShembe uyithatha zona uyibeke kuyumthetheleni mayibonga Nkosi wena kuphela inhliziyo yakho ayihlale kutheni Nkosi bakhumbule uwedwa ucabanga ukhalele bona uShembe uthatha inhliziyo yakho ayiphendule ihisop abageza abantu bakini mayibonga Nkosi akukho okufunakala kuwe inkomo nembuzi kuyisiko lasezulwini ukuthi umveli nqanga uncengwa ngenkomo nembuzi yisiko lasezulwini ngoba lapha enkomeni nembuzi khona insipho uShembe ayibekile khona umlotha ubekile inyongo nomswane izona izinto ayibekile uShembe hayi ngoba efuna inyama uShembe akadle inyama yomuntu uShembe ubani wakabona uShembe ehlafuna owakabona uShembe nje ehlafuna ongathi ngangambona uShembe ehlafuna
akafuna enyama ushembe ufuna leyanto leyansipha sezulwini ayifihle embuzini wayifihle enkomeni phela lapha embuzini njengoba kuthiwa imbuzi awuyithatha uyifaka efrijini sesiyayifaka manje ngoba sesi-civilized imbuzi ayithatha icala kuphele kanjalo idliwe uqedele ngakusasa idliwe ithini esithanda inyama bese kuthi umphefumulo negazi lawo iyona ethetha icala nenyongo nomswane iyona ethetha icala inyongo iyenza yonke into umswane uyinsipho ihisophi yasezulwini mayibonga inkosi akaqalanga ngathi uNkulunkulu wakusho nakubafana bakaJakobe baze bakushicelela phansi uMahebheri 9 verse 19 bokufunde lokho mayithola 9 verse 19 echaza lento ushembe leya lezimbuzo ezigcwele lapha naziya funda ba Deuteronomy 19 Hebrew 9:19 ba uzobe uyifunde leyo uma uyithola 9:19 ngifuna ukuchaza ngale mpahla enilethile ukuthi yaziwe ezulwini kodwa sikhuziwe kwathiwa singalethi lezi imbuzo ekuthiwa yini ama-angola lokhu ongathi kwamakhalajana lokhu phephezelile kwathiwa kufunakala i-mixed breed leyo iy'mbuzi lezo kuthathwa isikabhu sahlanganiswa kuthathwe ubuntu kuthathwe imbewu yemvu nembewu yembuzi yahlanganiswa bese kuqhamuka lento abathi ama-angola kuthiwa ifunakala lezo mbuzi uthetha amacala ngoba zilumbanisiwe sengathi uNkulunkulu angasipha isibindi siyiyeke ngayithengela nje ukuthi nihlabe nizidle nina angikholwa ukuthi nemndeni yakumukela lokho uthi ubaba uSithenda ayikhali angithi uyabona ukuthi imvimva ayikhali funda mfowethu Hebrew 9:19 funda baba ngokuba uMosi eseyimemezele imiyalo yonke kubantu bonke Shembu uyalela indle impisholo ukuthi bantu abamnansi imbuzi nansi inkomo ngomthetho walithabatha igazi lezinkonyane nasi wathabathile igazi lezinkonyane nembuzi khona ngisho inkomo lapha khona ngisho imbuzi qhubeka baba nelezimbuzi naziya kanye namanzi abovu amanzi abusiwe nangi awushembu sobe siwathatha nje mesantambama sesiyocela ngayo emakhaya sixosha imoya engalungile noboya obubovu inyongo leyo engaphakathi embuzini nehisophu umswane wafafaza incwadi nabantu bonke incwadi labo abantu esikhuluma ngabo sifunda ngabo incwadi kuyafundwa ngabo sikhuluma ngokhokho bethu abahamba bethwele bahamba bethakade abahamba benza izifungo nenyoka wagezwa bona incwadi nabantu bonke ethi leli igazi lesivumelwano ngesikhathi imbuzi uwiswa phansi kuphuma igazi kwenziwa isivumelwano thetha icala ingakho ethi ushembe ayidliwa igazi lempahla nenyama yalo nini eniphilayo namhlanje abantu ba-enjoya kuthiwa yini awusho simamani ubende nane amaqobelo dayiswa ngisho manje ebhusha manje angazi kubizwa kuthiwa yini isingisi shuthi ama-cuttings ama-cuttings ubende abudliwa ingakho abantu bekhukhumala izisu bevukana imilenze bephathwa amakhanda ngoba badla into engadliwa ngoba igazi umphefumulo wempahla bathi-ke ebhayibhelini isilwane umphefumulo wempahla uhlala egazini nomphefumulo womuntu uhlala egazini yabona umuntu uma egwaziwe lapho abantu bangathi babona inyoka bangagxuma bashonele mangase ngene umuntu la ivuza igazi sagxuma siphumele ngaphandle abanye baze bangene epulpit kababa umbuzo uthini uthi balekele lo mbalekelani unegazi linanga kanti igazi ingoba umphefumulo womuntu uhlala egazini kuthiwa leli igazi lesivumelwano ethi leli igazi lesivumelwano uThixo aniyale ngawo abafundisa abantu base-Afrika ukuthi bayala ngawo nothetha amacala ngoba sebonile phela abantu ethuneni sekhona izalukwazi ezabahonondindwa zalahla imendo yabo ukuze ishashazele icele intethelele ibuyele emndenini thatha impahla imbuzi nimshashazele kuthethelelo cala kuney'ngane ezahushulwa kuney'ngane ezaphuphumayo akuthathwe le mbuzi nenkomo kusheshezele lezi ngane ziweliswa amazibuko okuthetha amacala azo kunabantu abafa abangatholwa akuthathwe le mpahla uphunyele ngaphandle ucela ushemba imemeze uzomemeza kanjani manje njengoba sekugcwele abantu abawuvanza ngaphandle komuzi uzofaka iy'lwane egcekeni uzobalanda kanjani abantu enxiweni ngoba akekho umuntu owahlala wagada inxiwa leli nxiwa lashiya ngokhokho wezizukulwane sesithathu kusuka kuwena lashiwa inxiwa kwayiwe enxiweni elisha sekuthiwa kuyolanda lawo bantu awucabanga ukhokho wezizukulwane sesibili kuwena ukuthi umuntu okude kanganani wena-ke sowuphila uthi yolanda labantu abanjalo ubani wasala wagada amanxiwa
ubani wawagada njengoba abakhunkulu bebangaka abakhunkulu manje bahambe behalela amaliba la engakhona indunduma kuzontshontsha inhlabathi zabantu bese bethumele uTikolosha umenyeza umoya walomuntu ahamba ukwenza imkhofu ayokwenza imincwi kuphunye kwenza amabhizinisi ngemphefumulo yabantu wena ke uthi yolanda abantu emanxiweni uyakwazi ukuhlukanisa umphefumulo wabantu bakini namaliba akini nalezi zinto abakhonkwe ngazo ngoba phela kuthunyelwa ilwane ifike ikhonka amathuna zicaphuna inhlabathi yamathuna zicaphuna imphefumulo yemndeni yeni uma phela kungenjalo ngithi abantu mabenza imicimbi baye emalibeni bayobika kukhushuka bese kuye ekhaya amaliba ngithi agadeleni ngoba kuthiwa izindlu zokhokho bethu lapho bengena khona bephuma bahamba bobheka imizabo kodwa indlu yabo iliba lakhe kuthiwa indlu yabo ngesizulu bathi isedlinzini labo indlu yabo ubani ogada yona njengoba sekwaze kwahamba izizukulwane okhokho beyizukulwane zayi zabantathu wena ubona manje uthi yobalanda manje ubalanda ukuthi bazongeniswa ekhaya Elisha ubani ubagadile ingakho uthi ushembe abantu abami sililethele ikhala emphefumulo thina manje sizonisiza sikwenze konke hayi ukuthi uMajiya ngobe umshumayeli wena uzogijima ubemva kwendlu lapha ayoma ngaphandle kweceke athi nina wasekuthini sesiyangenisa uMajiya usho nje nawo ulandela uhidehide lokhula la kubo uzongenisa abantu bakaSimamani ubalande kuphi lapho abantu abahamba bethwetshulwe izinyoka begunyeze inyoka benza izifungo nenyoka ubathukulule nini ulithethe nini icala lezi ngane ezapulawa zaqotha zenziwa intelezi zokulwa izimpi zikhishwe zilande obani lapho kulawo malumba ayilunjwe nawo zahlanganiswa nawo uMajiya mayesemesangweni ethi uzoba ogcine gezilwane efakilwane ecekeni futhi wafafaza ngegazi uthende labo bantu esikhuluma ngabo nemndeni yabo wafafaza uthende mase kugezwe abantu nane niphilanga nenekwethuna niyahlala la bese kubekwa amahlahla uNkulunkulu uthi kubekwa amahlahla la wadalwa uShembe wadala ihlahla lomlahlankosi lihlala amadoda wadala ihlahla lomgane lihlala abantu besimame ngoba bayagana wabeka ihlahla wasedala ihlahla lomthole enameva hlabayo ngoba intombi yahlaba ubabona intombi yangempela moyithinta ingahlaba ngempama iyahlaba hayi lothi moyithinta oye Nkosi yami akakho lutho lapho akona intombi leyo ungafanele ugcile kuyona kakhulu esancokola intombi ishanga empama indoda iqhume umlomo nisekhona intombi enjalo wensizwa ngithi nisakwazi lokho intombi ikushaya ngenhlanekezelo icasula ukuthi uyithinta kanjani ngoba iyintombi leli hlahla ke lomtholi liyahlaba ameva khona uma kwathinta uhlomeka nje liyangiqephula isandla walidala uNkulunkulu eyombali wayeseyiphuma ibutho ukuthi izobutha intombi ehambi iphuphumile efile nje iseyintombi mase niyifuna ukuthi shonephi upho wafu wafela la upho wafu waseqhamuka igama lethu umphafa upho wafu kodwa lamahlahla ahlukaniswa kathathu umlahlankosi umkanu umthole ahlala lezi zinhla zontathu awukwazi ukuthatha intombi uyihlalise ehlahleni lomkanu ngoba umganu umisele abantu abaganile noma odadewethu abangazange bagane ngoba sebewelile ebizikweni sebephulile umntombi ngiyathanda futhi ukucacisa leli gama angathi umuntu hayi intombi yami isiphukile cha mawuthanda ukusebenzisa igama ukuthi uphukile uthi iphule ubuntombi igama lokuphuka usekushiya intombi mayiqala ithomba iyebusheni bayo ke kuthiwa iphukile intombi namhlanje isuka ithomba kodwa uma iphule ubuntombi ungasho nje iphule ubuntombi shothi inqamlile ubuntombi babo yawelela kwesinye isigaba ngokungemthetho ihlahla lomganu lihlala abantu abaganile kanye nabo odadewethu angithi vele odadewethu bahlala ngemva koma anibabheke manje bakuphi banikezwe uma ngisho amaqatha ngisho ukudla banikwa ngemumva ngoba basekhe emntombini umusa kaNkulunkulu nje wayesethi ke abathethelelwe kwase kuthiwa khona intombi zentethelelo awanilifuni ligama langalimukela njengoba kuthiwa intombi zentethelelo intombi yentethelelo iyalinda ukuthi kuze kukhuculele ithongo elakubhimbisa dadewethu lakwenza ukuthi ulahle umntombi ulithungathu usufikile ekhaya emphefumulo ngiyacela Nkosi leli ithonga noma laba bantu bakithi abawuchungechunge abawele kimi ngoba ulahle umntombi nje
bakhona bawele kuwe nalokufa abahamba benjalo nabo bawelwa abanye nabo bawelwa wena ke njobula ekhaya emphefumulo funa impande yabantu bokuqala babhimba balahla umntombi olibeni lomndeni wakini mayibonga Nkosi bafuna usebenza ubafuna uthandaza ubafuna unikela ngomphefumulo wakho mayibonga Nkosi bese uyalunga ungayicabanga indaba ukuthi nangu umshumani Majiya engikhoba usho ukuthi sengigezekile cha usuke kugoba ngoba ethi asisetshenzwe uma sekulungile bayokunika abantu bakini umuntu okwelisela ebukhosikhazini mayibonga Nkosi ungahamba uthi ungathi anyakulila tempeli ngobheka ukuthi ayikho inhlayisi ukuthi ezongibuka cha nathi njoba sila siyagula sonke abantu abangena la ekhaya emphefumulo abantu abagulayo ungangeni noma ungagula akuguli wena nyama yakho neyami gula labo bantu balethile ingakho bekulethe ekhaya emphefumulo ingakho kuthiwa wena sehlise okwakho ukuhlakanipha ukulahle amen ngoba laba bantu ibona ababenokuhlakanipha okweqile okwabaphambanisa nomthetho wokulunga basebeboshwe ethuneni bathuma wena ngobethu ulungile uzobalungela phambi kwaNkulunkulu kanti nawe uzofika wenzele lobuhlaza babekwenza hayi mina ngingena emzini oyingcwele ebuhleni bokuphakama ngingena mina nginje umphetho lento yasekhala emphefumulo umthetho oqhamukapi lo uqhosha ngokuthi wona umthetho uthi wenze ezulwini okhokho bakho banikina amakhanda bathi lengane nathi sinzala seNazaretha sakhishwa ungalilaleli izwi kaShembe lengane siyithuma ekhala emphefumulo ifika futhi izoba yishinga la izoba isihonga asazi imndeni efana khona esheshayo time mqhobeni la zobona lahleli khona uyabona sebeyaqhweba mungafanele masila akekho ohlakaniphila sizile futhi umuntu akakhonzwa amen ngisho ngageqa amagulu ungamkhonza umuntu ngisho ngasina kakhulu ahlabelele kakhulu ungamkhonza umuntu okhonzwa umunye unyazi lwezulu umveli nqange simkhonzela abazali bethu hayi uthi singamakhola sikhonzela abazali bethu siyabakhonzela asibakhonzi mfundi bishop wami abalele uthi nomhlaba amathongo amadlozi asiwakhonzi siyawakhonzela siwakhonzela kumveli nqange ukuthi Inkosi bahamba bonile bahamba benza izifungo nenyoka bahamba Inkosi bona imendo yabo babulala abanakwabo ngoba befuna ukuhlala bodwa esithenjini ngokomthetho umuntu wesimame uNkulunkulu wayemdale wamupha into enhle sezulwini wathi uzoba isitsha sokuhlala isipho sasezulwini umuntu uzoba umsizi womyeni wakhe uyindlovukazi yoqobo inqayize vele yoqobo kodwa namhlanje mabe ngene ethuneni baphenduka babe izipuka abanye baphenduka babe izipuka ngoba babenza imikhuba abangakhishelanga nakuba ukuthi bayenza bafike babulala imizi yamadoda futhi nje makwaqala nje wahayize ekhaya kwathiwa unelento unabantu abadala imvamisa ugcine uxovile umuzi wawuqeda nya ngoba ugcine manje sekwenziwa lentando yakhe kanti nawe uhambela nezibozi zakubo nje ezamthatha zahamba zathi ake sihambe nathi soshaya umoya ngoba sinakile sihambe nalengane iyogana lapha kaMajiya khona uzofike nakhona ixove uShembeke usakhela ikhala emphefumulo abantwana beNkosi ukuze sizohlanza labo abangaphambili abawulibo lemndeni egazini lethu ukuze kuthi nawe ntombi mawuphuma uyogana nethongo eliphilayo hayi uzokufika emzini lihayize bese ninuko babezala uqova umuzi ubulale hayi ukuthi ufike emzini khona inkosazana ekhulume ngesonto edlule ithi yabona ihleli ngaphansi kwebridge isiyindoda isiwukhokho wakhe lo inkosi ngithi wayewathi inkosi ihleli ngaphansi kwebridge uthi kwaqhamuka umqalo wendlela kwathi wajabula namhlanje uzokukhipha umqalo wendlela iminyaka yamakhulu enkulungwane uhleli ngaphansi kwebridge kodwa uthi wayebona ukuthi kwakuyena inkosazana awuyithathe ngamehlo omqondo ubuke leyo nkosazana uthi mawuhlangana le nkosazana uyibona uyithatha uyifaka emzini kayihlo izongena nekhehle njalo elalo mthakathi kuba njani egcekeni ngeke ulibone phela ngoba siphiwa ngamehlo okubona kodwa lo muntu ohleli kulo muntu awumazi uShembeke la usifune usithumela sizocinga sizofuna
imphefumulo engahambanga kahle neyona la ekhaya emphefumulo. Into efunakala kuthina kodwa inhliziyo ebekeke phansi, inhliziyo emnene, inhliziyo enamandla, inhliziyo efuna ukulalela ukuze abazali bakho bavume izwi likaShembe egcineni. Mayibonge Nkosi. Amen. Aziri kuzokhola lapha ekhaya emphefumulo cha, sothetha amacala. Mawufuna ukukhola maningi amathempeli, maningi amabandla, ungayokholwa khona kusontweke wenze yonke into. La aziri kuzosonda sothetha amacala. Siwathethela ukuthi abantu bahlambuluke babe bahle bese beba ngabantu bese belandela uThixo ke njengoba sentabazwe nje bangena intabaza jabula uNkulunkulu ayeke indawo ethi uNkulunkulu ethi ehlele empopeni anisangifuni. Wenziwa yini? Akasho kithi ubona lemphefumulo esihamba nayo eyinqwaba ephushanayo. Uhamba nabantu ababhekile esangweni ukuthi kuyangena ebuhleni babhizi baqolodela ukuthi wena njalo wabulala indoda yami wena ngoba ufuna mina phakisana idwaba kube nje uphuthu labantu abahamba nawe. Phela bahamba nawe. Kanti kusholani makuthiwa zongenisa umdedele, zongenisele ba umdedele. Asikongenisele imndeni yethu. Kanti ungeniswa nje into abathi umdedele. Labo kade sibabuka uma sinamehlo bese ubona inkumbi eyizukulwane ngeyizukulwane zabantu basemoyeni abahamba nalemndeni ngamunye ngamunye ngamunye. Mawufuna ukwazi abantu bakini athi inyanga yezulu ubobala imele zekhanda lakho. Bese ubale ezikaMfowini nezikadadweni ezikababa omncane. Ubuka ukuthi banganani abantu ihlwele namba nazo. Lawo bantu badinga wena. Ngizomunye ekhala la bashumayela ngathi uma ngizwe kahle ethe inkosi yami abakholwa ngikholwa ngathi cha akufuneka abantu abakholwayo la ekhaya emphefumulo nabaqongo bemhlophe kufuneka wonke umuntu walelizwe lengabathu mayibonge Nkosi. Ukukholwa yenye into futhi wena osuku uhamba phambili musu ukubalisa ukuthi wena wedwa okholwayo mabe sebukhuni bengayimbathili ngomhlophe siyatshela lapha ekhaya emphefumulo ukuthi babikele okokuqala babikele okwesibili okwesithathu usukume nabasukumayo nithetha amacala bawumfice endleleni ngoba mhlambe zibukhuni nje inhliziyo babanjwe ile ngxenye yabantu ababebukhuni bakini mhlawumbe ababehleli kuwe njalo badilizwa kwathiwa abahlale kulo ngoba wena uzobahola wena. Uthi uShembe inkosi ilanga ngale kwethuna uma abazali bakho noma inzala abantu noma isiqonga sesibongo noma okuyena khokho omphembu wesibongo uma umzekelisi lo ngisho uma wafa eyothwala noma eyothwasa noma wafela enyangeni wangalanda washiwa khona lapha nonke enfine yakuyena uphenduke leso sihogo sibe izulu lomndeni wakini. Makukhuluma ngezulu kushiwo la kuhleli khona isiqonga sesibongo sakini lona zulu lakini lelo. Uthi uShembe khona lapho bayakwazi ukubuthana bahlale ngononine kuthiwa ukhokho oyinzala abantu kulandela amadodana kanjalo kuze kofika lo khokho esimfungayo semhlabeni esimbabazayo. Kanti kushiwo ingane ehlaze ebulewe yibona laba bantu uthi azange banake. Simenzela imicimbi thina senzela ukhokho bethu kanti babulewe yilabo bangaphambili thina sikhe eswini sikhanganeno. Uthi ke unyazi lwezulu labo bantu bayakwazi ukubhunga sebewubonile lo muzi bese kuthiwa eyindlini zethu yiphi ingane ekhaliphile esoyithuma emzini oyingcwele ekhala emphefumulo bese bebheka kubhekwe ezindlini zabo kubheka ukuthi wona mfana engathi igazi lakho lathanda ukuba ngconywana. Khona abantu abafa bengenacala kodwa bebulawa imndeni. Kukhona abantu abafa bengenacala babulawa imndeni ukuthi lo ulungile kodwa akasizi ngalutho lokwehleli lapha ebandleni lakhe simthuma kaShembe akafuna ukuzwa bese bekushaya kodwa wawudala ungenayo inhliziyo embi. Bayakwazi bese kuthi hayi esendeni nalomfana soyithola ingane bese bethola mina nawe bakuthumela emzini oyingcwele bese bebhunga kuthiwa nini benihleli kule ngane nonke niyasukuma manje mhlawumbe kwawuhleli ife phezulu kwakho kuhleli onondini kuhleli abaphingi kuhleli amasela kuthiwa phumani la kuzohlala uShembe phezulu kwalomntwana ngoba mayesekhulile siqeda ukumnisela uyena uzosihola asisemzini oyingcwele kuyothetha amacala sukani nonke bese kuthathwa le ngxenye yabantu abahlelona kwabelwane ngalabo bantu mhlawumbe bahlale kulaba othona bayigqokile ngoba emhlophe emshumayeli bahleli inqwaba yevila lizohlala kuwe lasuswa ngoba wena usubona uNkulunkulu ngoba benenkolo ukuthi uzokhula ngomqondo bese bacabela indlela yokuthi bafike kumdali wabo bafika la wena ucabangela ikhundla njengoba siwumshumayeli nawe ucabanga ukugudluza nangomvangeli umtholo ukuvangela ukuba umfundisi mawuyithathe kanjalo vele uyithathe ngokugudluza uyofika na umfundisi ufuna ukugudluza uyogudluza ubani ke la
ushembe isilila esikhulu asibhekisile usibhekise kuphi la eduze kwakhe yindaba mhlawumbe iningi labo kwakugudluza akasazi ngoba manje leli thonge lahleli kuwe lalimnikeza vele ukukhohlakala yonke into wayithola ngokukhohlakala angeke azameke isimjovile lento akasazi ukugudluza abantu phela manje sekugciniwe lapha ubufundisi yini into ayithunywe bengakona lokho into abeyithunywe ukuthi ahole umndeni wakubo kunomthandazo othi sifuneleni abathunyiweyo ukula abaningi ningi ukubayisa umhlali neziyoni emzini ubani lo othunyiwe imina nawe uthungathiwe base bekhomba bathi inkosi nansi ingane mhlawumbe bakhomba usebeleni kanyoko mhlawumbe bakhomba kade uphume ejele thina basikhomba ke thina simadlakadlaka sihamba umhlaba basikhomba kwathiwa nayi ingane enkosi esicela ukuthi mase suyiniselile isikhulile usathathele yona nkosi yona ezosihola hola inkumbi mshumali kababa ungakhali hola ingwevu zaki hola onkalini bakini ungabazondi bacelele laba bangezwa qhubeka bazonifica ngendlela mayibonga inkosi baningi abantu la ekhaya emphefumulo lapho befika bebubula kanjalo beluleke ukuthi cha ungabalwisa abantu bakini bayeke basukuma sebethi hey ngihamba nesizwe ngihamba namabhasa u3 abantu bakithi abayimbathile umhlaba ngoba wona usunyakazisile ngesikhathi uthumela ushembe uthi inkosi sicela babuthe imbuzi yokuqala uma amandla ekhona imbuzi yokuqala inkomo yokuqala imbuzi yokuqala ibizwa kanjalo ezulwini kuthiwa inkomo imbuzi yokuthetha amacala imbuzi yokuqala lalisise kahle eyokuqala yonke lento oyithwele ngenhliziyo ukuthi ngifuna ukumajiya ngifuna ukubuza cha anginalutho mina ngizokutshela lona lobu bukhupho nabo bunembangela yabo bunomsuka wayo kuneyingane ezahamba emhlabeni zingazalwanga mawuthatha ukubheka zibuya umoya wazo mayifuna amasu ukuthi lo muzi uhlakazeke kufanele zenze njani zonikhulisa ninukane nixabane uzalela ingane ekhaya iyaxolisa zenze yonke imikhuba baqhamuka namasa sesihogweni ngoba vele bahlele esihogweni ingane yaphuphumayo ayidlule ethuneni ingcolile akadlula umuntu ethuneni ongcolile ingane yachitheka enye yacushwa yabulawa enye yakhushulwa ikhulile namhlanje iqeqisa alikwazi mayifuna ukunishaya emhla ekhaya izonenza nibondeke ivumbula abathakathi abangeke ivumbula iqala idale kube ngathi khona okuyisangonyana la egcekeni okuyinyangana la egcekeni ifuna vele nibondane niqabane ethuneni khona lo muzi ungeke ube nayo impilo ngoba uyakhononda ethuneni manje ke abantu baye bagejeke athi umuntu sekukhulunyiwe athi ngicela ukubuza uqala naku uqala phela kwako konke okukufa kusiphethe uma amandla ninawo tholani phela inkomo isiphuzazana imbuzi ingane zenzanza abangumsindo manje ngani ixoxo tholani isiphuzazana makukhuluma ngesiphuzazana ngisho imbuzi osongakwazi ukwenzela ingayi isiphandla hayi isiqhumana into etabuzelayo engasa esanukubisi kushiwo imbuzi eseyiqinile isiphuzazana ke imbuzi engakakhwela manje sisezweni lokuhamba la elokishini ake ngibeke ngolimi ozoza wonke umuntu ngoba zikhuthele ningane ikhuthele lezi zincane ziyabasiza abazali bazo uzwe seyifika nayithi ngilethe imbuzi ingane ingazili ukuthi lethe imbuzi uma kukhulunywa ngesiphuzazana kukhulunywa ngentombi into yembuzi yenzela kulabo abangazi isiphuzazana yini isithokazi izona ezitusekayo ezesintu siqale sithungathe phela zesintu kuze kubonakale ukuthi siyahluleka sesingabamba ke lezi zimhlophe ezithengwayo kodwa sithole ezesintu futhi nazo lezi zesintu senze isiqiniseko sokuthi ungathi umajiya wazi ukuthi inyanga bezothenga imbuzi yakhe ngoba umajiya ayibhemisa zakho ibhemisa ngetaputapa ongazazi ngcolile lezo imbuzi ungayi kothenga umajiya wazi kahle ukuthi inyanga okwakhe vele ukukhuluma ngisho imbuzi ngisho ingane ngisho inkukhu la ekhaya iyabhenyisa idliswa yonke into engcolileyo ungayi lapho ngoba ingcolile lo mbuzi
imbuzi yokuqala ukuthetha wonke amacala neyokuthungatha lokhu kufa okuphethe. Asiqale sithole isibhuzazana sithuma uShembe, Shembe siyakuthuma. Ngicela ukulandela lonke ulibo lethongo liphethe impilo yami. Uyalazi. uShembe uyalazi ithongo liphethe wena. Amen. Abantu abavuma amen futhi bayazi baphethe ubani. uShembe uyalazi ithongo liphethe wena. Amen. Wena ungasho wonke uzalo ubaba nyonyoko besinile uthola ukuthi awuphethe ukubuka baba wakho. Kodwa uShembe uyalazi ithonga elakulethe emhlabeni. Khona nalento abaza bathi ukuzala umbethe. Usuke ufika nomuntu. Lo muntu ofika nawo ubuza uShembe wayengadluli ingane ethuneni ayezulini lomndeni. Kulamathongo. Wayesevela nawo umuntu ongadlulile ethuneni. Inkinga simazi ukuthi njobe buya nawe uphethe umntwana. Ukhona umnomzana okwashawe bathi kushawa inkosi, kushawe izulu. Ake singasho izulu elikhandwa abantu, izulu nje leli elijwayelekile kaNkulunkulu. Likushaya lo muntu ahambe mhlawumbe esemncane bese kuthiwa yona ungafanele ngabe uyabuya. Kufanele ngabe wena usaqedela izinto esikuthumezwe emhlabeni. Lo muntu uyathi mayebuya enamathela kumuntu uba yithongo elihle, ubombona lo muntu onjalo kuthiwa wazala embethe. Uyalaleleka ekhaya mayekhuluma. Futhi mayekhuluma ukhuluma izinto eziphilayo. Futhi ekhaya uyawuvusa umuzi, akawuqova umuzi, akawuxabanisa umuzi. Wambathwa yithonga ke elahamba ngephutha mayibonke Nkosi. Amen. Kusuke kuumuntu njengoba kuthiwa unesigqubo wazala umbethe usuke kuumuntu manje abantu bagijimayo koMajiya uMajiya aqale manje enza imikhuba yakho afaka omagobonga ngazi ukuthi igobongo phela ngazi ukuthi into ekuthiwa igobongo into empty kodwa mabesho bona mabethi igobongo bathi inqube evanga yemithi ehlanganisiwe amakhambi naye nemithi nayo yonke indawo usazi noma uchopho bomuntu bese kuthiwa igobongo lizokusiza ngani mengabe lo muntu ovuke kuwe isalukazi safele point isinikela ngomzimba uma usudla lo muthi siyoyeka yini ngoba uthi inyanga yezulu umkhubo wenzayo wenza ngisho ethuneni izinto ezizenzayo thina ingoba ethuneni bayazenza ngoba uNkulunkulu washo phela uNkulunkulu akakhuluma into engekho inyanga yezulu yathi ubokwenza okwenzayo uwenze kakhulu ngoba uzokwenza ungasathandi ethuneni manje soba wayitshela uShembe abantu ukuthi bazokwenza bengasathandi sasizobabona ngani thina wayithi asenzeni uShembe ngoba thina siubona umoya wayesho ngoba nizowubona ngoba uzokwenza lento ayenzayo usayenza ethuneni ukuze kubonakala ukuthi usayenza fanele avuka ngene kumuntu abeseyenza umuntu imikhuba esinayo nenkani esinayo nokukhuzwa singezwa yibo basakwenza ethuneni uShembe ke asingamsoli mayesikhandela ikhala emphefumulo silo sithi ayikho lento ayikho lento eyakhe nje akekho umuntu waqamba lo muzi uyena unyazi lwezulu uyena waqhamuka nawo wasimisa thina unyazi lwezulu sithi sokwakha sasinenhloso sokwakha nazi ipalace sifika la bayazi abafowethu sesifubeni nabo nalomuzi sasihloso kwathi baba wo manini Shumayeli manini wakhela umuzi nakhele mina thina boShembe akhani indlu lapha yesonto ufuna uqoqa imphefumulo yabantu amen uNkulunkulu uthanda abantu Ngiyabeza nje abantu labo abagula ngamakhanda abanye sasinabo la eNazaretha balithuka manje unyazi lwezulu bathi lakhela uyitezi uShembe kanendaba nezitezi esimakhela zona uNkulunkulu akahlali emathempelini akhe ngezandla zabantu uShembe akahlali endongweni zakhe ngabantu kodwa ngoba usenyameni uhamba nathi uyangena nje enze isijabule kodwa kanendaba nazo hayi ukuthi uyasola noma mhlambe kubi uyajabula ukuthi sikhuthalele ukwenza into enhle kodwa kanendaba uShembe unendaba nemphefumulo mayibonke Nkosi into ayizele emhlabeni ezulwini kaShembe kunobukhazikhazi amen akukho sibi akukho manga akukho buqili akukho lutho la emhlabeni nje simakhela itezi uShembe sibuye sibe namanga sizakha lezi itezi nje nobuxoki phakathi bukhona sibambe itini senze yonke into namanga abanye beza nemkhuba babambe nayo lo uShembe bese eyibusisa nje ukuthi phela kwazi ukungena anendaba into yasemhlabeni yena uphuma yena emzini engunaphakade yasezulwini kodwa ngoba usemhlabeni wayesembatha inyama kufanele angene endlini akanendaba nazo kodwa uShembe into endaba nawo imphefumulo ukuthi yona uyayithola indawo ngoba sihleli nje sisuka emakhaya nje sihlaba inkomo nje inkakhayi zihleli phezulu kwezindlu emakhaya nje oBlucent oDokumane sithi sebapha ihlango senze yonke senze into engekho abantu bathunjiwe uhlabela ukhokho wakho inkabi enkulu engaka kodwa wahamba edlisiwe wahamba sebolile ngaphakathi usezoyidla kanjani manje
umpha lokudla hayi silandela isiko lalenziwa lapha ekhaya uhlabele ingane zakwenu kanti kade wayithwebula ubaba omncane uyithumbile uyibeke emgedeni wakhe naku ukujaha ukuhlaba ungenaso isiqiniseko ukuthi ithongo liphelele yini hayi sibenzela itiye elani lo tiye benzelwa lona hayi senzela itiye siyabakhumbula ngwenzela umnomzana inkosi wenzela itiye uthi uShembe asifuneni iqala sofuna kanjani Shembe usakhela ikhaya emphefumulo uthi Shembe asobathungatha amen angithethi kodwa siphana amandla amen ukuthi singaze siphume sekoma nje manje wodlala ngathi imbuzi yokuqala le inkomo yokuqala ubaqoqa bonke uShembe bayibonga inkosi abathwala ngomhlalo kwabantu azobadinsila la ekhaya emphefumulo bese kuqale ukuthi uveleke manje ukubola kwabo namacala abo bese beqala ukuthi uNkulunkulu ethandile bapha amandla baqale bavezeke manje ihlungu abanazo egazini labo naseyinhlizweni zabo bese uyaqala kuyaqhubeka emini uNkulunkulu mayisiphila amandla soqhubeka siyichaza ukuthi lezi ezinye imbuzi uNkulunkulu uthi zinceda kuphi mayibonga inkosi kodwa ngaphezulu kweimbuzi inhliziyo yakhe ayiphelele kuqala iphelele kuShembe benethemba ukuthi inkosi lo mphefumulo esiqhubayo inkosi uwo wawudala ukuthi siyothetha ngawo amacala wathi uShembe imbuzi ukuthetha amacala iphenduke ube umlotha iphenduke ibe impepho oxhumana ngayo nemndeni yakho iphenduke ube yisoap iphenduke ube intethelele uphela amagqumu namazondo bakhumisana umlotha abantu basengelana ilala baye kubukana ngeziqu zamehlo bese libancwaba ithonga egcekeni amen ngiyabonga kumveli nqanga ngicela ukuma la bengicela ngokukhulu ukuyithoba umvangele ngakazivaleli umbishop wakithi abingelele azisho uqhamuka kuphi phambi konyazi ngesikhathi esizayo ugqoke eminyakanya yakini umbishop umvangeli uzobe sesiphethela asibusisele inkonzo ngikhetha inkosi asephakameni amen SP Gumede ubaba Gumede lo osuka emhlabeni yalingana hamba nomshumayeli osivulele ngomkhuleko ngizela ekutheni ngizokhulula abantu bakithi ebangasekho ngokukhonza ngisezayoni akuningi ngifuna ukusho ukubingelela nje kuphela ngiyathanda ukuthobeka ngize lapha ngoba ngithobekile ngiyafuna ukuphathwa lapha nginephutha khona ngitshelwe ukuze ngenze ukuqonda ukuze nami ngithole isibusiso uNkulunkulu anibusiswe kaShembe amen inkosi enkulu yamakhosi uNyazwezulu amen baqotshwa benkosi baba umshumayeli sokhaya ngiyabonga kubani uNkulunkulu umhle wasebuhleni nami uqinisise umvangeli bakuze labantu baqhamuka ehlupho abanabo ukuze nami uNkulunkulu angimeme njengoba engimemile kuleli khaya lemphefumulo elikhulu kangaka amen okwenza kubani ngifike lapha nami bangcwele intwala nginazo ayibonga inkosi mangithi intwala kukhona inkosazane entethelelo yakithi Escort yafika lapha ekhaya lemphefumulo ilethwe inkosi yamakhosi uthingo lwamakhosazana la ithatha lengane ayilona iNazaretha ayiqokile ingubo emhlophe la ithatha lengane la ndiza nayo phezulu uthingo lwamakhosazana la itshengisa ekhaya lemphefumulo la fica abantu bengaphezulu walaba bakhona njengamanje ayibonga inkosi ma lo mntwana lukhuluma uthingo kwakhona umgodi ngale lafikela lamtshengisa ukhokho wesibongo sakithi kuyaqala ibongweni mina ngithi kuyaqala ngoba ngisho okwakithi akabonga uShembe wafika uShembe wathi mntanami namhlanje esibongweni sakini ngizokutshengisa umzali walesi sibongo uyakhala
wathi ke kuze lo muntu lo khokho wenu alungelwe izinto ngoba usebene enhlanhla waguqa waze wafika ekhaya emphefumulo inkulu indaba lapha ekhaya ayibo Nkosi ngiyaqinisa Manazaretha ukuthi uShembe uThixo uNkulunkulu empilweni zethu kufanele singasukuye noma sekunjani ayibo Nkosi ukhokho ke ukhulumile nalomntwana sekumele ke silungise ngoba thina siyingane bangcwele uyabona umuntu njoba ungambone ehamba la uthi ubani impela lalelani ukukholwa kude kuthina thina sazothatha amacala lapha enziwa okhokho ukhokho lo ngikhuluma ngayo ophuma esibongweni sakamthethwa okungumbambo usaboshiwe namanje bayazika abadala ngeke ngikhuluma kakhulu kodwa enyangeni yezulu yafika le nkulumo abantu abazange bayinaka izovuka manje othingweni kade sivuka isprint sizovuka kuNkulunkulu wehlanu ongubhombelo ohlele esihlalweni hayibo Nkosi ngicelela isizwe sonke ke Nkosi yamakhosi Thixo omhle wasemhleni inyazi lwezulu ukuthi ngoba inhliziyo abantu bethu Shembe hayi uShembe akayikhuluma into eyinkohlisa emhlabeni Shembe ukhuluma iqiniso bangcwele njengoba ekwazi ukulanda umuntu ongasekho wafa iminyaka emingaka wakhuluma wathi ufuna ukuzothethelwa amacala uShembe akayona into yokudlala ngalawo mazwi baba uMshumayeli ebandla lonke ngiyabonga ukungena ngiyacela uNkulunkulu angipha amandla nabakithi abasendaweni zonke la mazwi akhulunywa uNkulunkulu bawezwe bangasho ukuthi ezwe nami mina ngingane kakhulu ngengikwazi ukungena ebantwini abadala ayibo Nkosi Inkosi ibusise esikuzwile ubaba uthi angifale ingoma u86 no u87 Inkosi ayibusise kuphakama kuba ingcwele amen ayinhlanhla yesoni osilengaye emthini ayinhlanhla yasehlela osilengaye alezwakala ilizwi okudelwa inamhla wena soni ngoba nawe iparadisi isambheka ayisoni umthetheleli wezoni usathi ngokami angisafane ilelutho ezwakala okuthela
namhla wena soni ngoba nawe iparadisi ngizivuma ngizibika kuwe umthetheleli wezoni uze ungikhumbule ebusweni emthini wokudelwa inamhla wena soni ngoba nawe